Umthandazo wesabatha. Imini yesabatha mayibende ngobangcwele. Isandulelo sesihlabelelo somthandazo wesabatha. Isihlabelelo senkumbuzo. Senkumbuzo esizukulwane senkumbuzo okuvela inkumbuzo kaNkulunkulu. Noma imiyalezo siphathwa ngamakhosi asezulwini. Umuntu uzophakaza ukuthi ungawuphi sibongo nenkosi ayakhele. Bese ngene endaweni angene ehlelo ezimqomo. Uzowazi insizwa lomama uJamangweni nodadewethu etethelelo namakhosazana. Shumayela namakhokheli nawo uNkulunkulu uNkulunkulu. Inkomo nomyalezo ophathisiwe ngabasezulwini noma emndeni eyigazi lakhe. Amen. Masenze njalo uNkulunkulu osubisa abantwana benkosi. Amen. Yo. Amen. Ngiyakhetha inkosi enkulu onyazi lwezulu. Amen. Mshumela uMlangeni entabeni zaseBergville eMangwaneni entabeni zoKhahlamba. Ngaphansi kwenkosi yamazizi nenkosi yakwaMangwane esiyakhele lapha. Amen. Bantwana benkosi sibonga leli thuba elikhulu lokuthi uNkulunkulu kaShembe aveze lo muzi. Ngoba uShembe into uyihlela singakazi thina azi ukuthi ngesikhathi esithize kuyokwenzeka into ethizeni mayibonge inkosi. La silethile iminikelo yembuzi siyimndeni wakaMlangeni kunobaba ke ababehambile bezinyanga njengoba kade kuchazwa nje. Umuntu ke mazi into wazi ukuthi akekho ngaphezulu kwakhe. Uswakwazi ukuthi wazi yonke into ngoba zihlahla kanti ihlahla ezikamenzi wezulu nomhlaba bese besebenzisa ngendlela ke wrong. Baba nje omkhulu wayenomuthi wamacala azi ukuthi nje ngisho icala ulenzile wawuphuma phambili. Kodwa ekugcineni unembeza bese uyasala ukuthi lento ngiyenzile. Uphumile phambili kodwa inhliziyo necala kayiphumuli. Inhliziyo necala kayiphumuli ungaphuma kona utanase ngaphandle uthi hayi ngiphumelele kodwa ukuphumula akukho ngoba umphefumulo ozodinga kusasa. Inyama inayo indawo yayo. Njoba lapha nje sizothethela imphefumulo yokhokho bethu mayibonge inkosi. Bahambile emhlabeni bengazilutho ngendaba kaShembe noma bebeyibona nje bengayinakile kodwa bathe befika ngale baboshwa umndeni nje ukuthi uShembe izulu lokuqala umndeni mayibonge inkosi. Nawo mosehlathini nawo uyehlathini. Mawusejele nawo uyejele. Ngeke kube sezulwini babakhe sehlathini. Ngoba ubiza bona ngisho empepheni ubiza bona lapha eMsamo. Babuyile kumzukulu bathi sicela nihambe niyosithethela amacala ekhaya lemphefumulo mayibonge inkosi. Hayi ebuhleni. Besizisa imbuzi ebuhleni.
hayi ebuhleni ekhaya lemphefumulo ikhaya lemphefumulo ko yilo lele lapha kwamashu mayibonga inkosi khona abantu ade bezinyanga bobabili la sithe sifika kwathiwa kunecala elenziwa umkhulu abathi uphisha umuntu esibhatateni umfundisi umlangene wasuka noShembe entabazwe abahlangana basehlangana ekhitulo nabanye babafundisi ababekhona bathi hayi asimxosheni lo msuthu maye simbusa ezweni lakithi entaba kube entabazwe sesingayenza lento nathi niyalakhi itulo kodwa basekuthiwa wena mlangeni ngoba uyisandla sakhe ungena noma kuphi ube utreasury ke la ekhaya ngikhuluma ngomuntu o 1870 wena uyamazi uyena ke utreasury ubabamkhulu ethenga amaplaza thumene enza yonke into bathi wena ngoba uyamazi lela khona sizonika wena umkhonto sizonika wena umkhonto ngoba uyamazi la ilala khona kulamaqhuqwane kade akhiwa ngotshani ke engafakwa njengalamhlanje wakwenza ke umuntu ke oyena iphoyisa libuza ukuthi ubani na plingile first libamba lo muntu opringile kwathola ukuthi kuyena ke wathi uyakwenza kwathola ukuthi ngoba ke wasezulwini waseshaya eceleni wayitshela uqedile kodwa ubaba mkhulu wasethi ke mlangeni isenzo sakho osenzile ngizoyinqamulela nje bengithi ngizohamba nawe siyongena nawe ezulwini ngeenyawo kodwa okwenzile wena ebandleni uthini uzoshona ngaphi nje manje ngoba phela lemuva lisekho ngapha entabazwe kodwa ngoba uShembe uNkulunkulu ekhombisa uNkulunkulu bakhe wathi nami ngangazi wasethi ke ngizokunikeza nanti iplaza lapha ngase eAfrika kuneplaza apha ninikeza babamkhulu khona siqalile eqaleni nje siqale senza khona igama kalithinta umshumayeli ukuthi isiboshwa siyakwazi ukuthi siyikamele zona inhlawulo siqhamukile sibaningi sithatha imbuzi senkomo sayihambisa sicabangela thina wawuthi mawuthi uyabuza kubafundisi abadala omadlala babaleke bashiya isithunzi ngoba umuntu umazi naye engafuni ukukhuluma iqiniso ngomuntu kade behamba naye ekugcineni lithethiwe lelicala sesilithetha sekuuthi ngolenkosazana bayibonga inkosi sahambisa inkomo ngokucabanga kwethu sahambisa inkomo nembuzi mothi yabuza abantu basho kunye lapha nalapha kodwa ekugcineni indaba isikhulunywa koJosh Gqorha koGoli yenziwa yalethwa inkomo kodwa ekugcineni sekuubhombela unyazi lezulu sesibuyela sesisosho ukuthi sithathele thina utheke undodana ngapha esikhothe ethi uhambisa inkomo kwathiwa nanga umuntu okusafanele niqhubekeni imnikelele lo mfundisi ubaba umkhulu uNhlangakazi sahlala phansi umndeni wakaShembe nokamlangeni sikulungisa lokho kodwa ngoba sekuumnikazi walo sakwenza othingweni lenkosazana sahambisa inkomo nembuzi kodwa ekugcineni igama liphumile lathi inkomo kufanele siyikhiphe sikabamlangeni ziyishumi kodwa sasikhiphe enhlanu ngokwehlukana singazani kodwa baqhamuka basesikhotha baseBergville eGoli baqhamuka khona umfethu oyikhansela ngapha eMnambithi eRosbom naye walebethi inkomo nembuzi hamba nembuzi sezinhlanu silethela ngokwethu lathizwa sezulwini ngoba senikhiphe lezenhlanu fanele lethe enhlanu futhi siyeza ke namhlanje ke esilethile namhlanje sizothethela lo mkhulu inkomo ezisihlanu thiwa ifanele iqale phi la ekhaya lemphefumulo owakini ke wayekhona lapho ngiyabaza abafundisi ababekhona bophe itulo nabo babekhona inkosi cha abantwana benkosi ngithunywe umkhulu
kodwa ngizoqala ekuqaleni ngake ngeza la ekhaya ngithunywe umkhulu wathi hambisa imbuzi ekhala emphefumulo leyokuqala. Ngafika ke ekumboneni kwami ebusuku wathi mzukulu ngilele emotweni ekhala emphefumulo kuyaphakwa manje anginazi izitsha zokuyophaka ekhala emphefumulo. Ngase wayesethi hambisa imbuzi ke leyokuqala ngase ngikhala ke nami esibonalisweni ukuthi ekhala emphefumulo thiwa kuzwa nomndeni. Manje ngizoya kanjani mkhulu? Wayesethi umkhulu hambisa leyokuqala. Wayesengitshengisa nabanye ke esonta nabo wathi nalo sasibathathu. Safika ke nalembuzi ngoku 16 December unyaka lo siphuma kona le ngafika nezitsha ke namatheni nakho konke okusebenza namahala. Ngase ngiphindele ekhaya ngoba silalanga kumuntu sasihamba naye wesinye isihlobo wathi ujahila ngazi ngesonto sangalala. Kodwa ngithe sengilele ebusuku ekhaya ngase ngibona ngisebuhleni la kumenyezwa khona ama list alapha ekhaya uma kuthiwa bakabhengi inkosi babusise. Ngase ngibona kufundwa kanjalo ngase ngibona kuphuma ishesha ngena ke ingane engaka ihamba imemeza abantu bakabhengi. Abanye babesemgedeni la engangibona khona, abanye emahlathini, abanye bahleze endaweni engamathafa. Yababiza bonke laba bantu ngalembuzi, kanti lembuzi kuthiwa yokuqoqa. Hawu khona abantu abahlala emfuleni eshile imgede. Wahamba lapho kwase kufika umfowethu, angimazi nomfowethu nombani, wayesethi ngithunyiwe ke la thiwa ngizokubalela izindlu ngokuzalana kwazo. Wayibala zawo 21. Wayesethi zu21 wakuphinda kwazo kwabakathathu. Waphinde wayibala ukuzalana kwamakhehla wathi zu21 ngizoma lapho ngoba uzodideka. Wayeseyaphela emehlweni nami. Nakho kungiletha futhi la ekhaya kuleli isonto lesiphuma kulona ngiphupha umkhulu uthi mzukulu ngihambele ekhala emphefumulo. Mina nganginezigubhu ezimbili zinamagazi abantu nembenge. Lezo gubhu zothatha usisi wakho. Ukhona usisi wami ke uyena umkhulu avuka kuyena masixoxa okuvuka kuyena abantu abangasekho uthi hamba uye ekhala emphefumulo uyongiphuca lezi igubhu kodwa zothatha udadewenu uneli okuthi ukwana. Hamba wayeseyangitshengisa ukuthi zithakwe ngisho ngomnumzane lo hamba ngefu, ngazi noma ngambiza yini ngegama, lo onamakhanda ayisikhombisa uphethe inoni laye uthi nangu nomunye ngoba lento ibingidla nami mangilele bengikwazi ukumbona la ahlala khona nangathi kuyobhabhadisa ngambona nje lo wayehamba ephephula izindlu. Ngithi yini ngihlale ngiphupha lo mnumzane mangidlula emfuleni ngasekhaya lapho aphumula khona ngivuka ngidlula kushile la hlapha ahlala khona amanzi adethe bese kuthiwa hayi usehambile uhanjiswe ukuthi sebetshinga udoti la eMpophomeni. Amen. Manje ngiyacela ke la ekhala emphefumulo umndeni mangutshela usisi nje usehambe kakhulu abantu. Manje mangimtshela ivanithi sengikhathele bhuti wami yenza okubonayo mina ngikhathele ukukhokha ngicela imndeni lethi imali manje sengingene kakhulu ekweletini ngenza izinto zabantu abangasekho. Mangimtshela ngaleli ikhala emphefumulo uyezwa uyabona efonini kodwa nomalume ke wangikhulula. Ngizocela namhlanje uthi umkhulu uSigwevu lo ngiphethe uSigwevu thiyo mabhanda izinxakanxaka ngiyacela kwasho wathi umkhulu sengibuye kwesikhombisa emhlabeni ungahlutshulwa abantu besonto kwesikhombisa sibuya thina ngawe la emhlabeni amakhola amayekhuba ungavumi thina siyakwazi ukuyilwela noShembe mawuhluleka ubotshela umshumayeli wakho sola ngengilosi kaMshumayeli neyakho ngoba khona izinto ongeke uyimele uwedwa kusho umkhulu. Ngiyacela ke namhlanje bangiguqile ekhala emphefumulo bakhululeke omkhulu. Ngase ngibona nezalukazi zigcwele izinto engathi amafinyila zathi lezi zalukazi mzukulu sicela uyosigeza singcolile benuka nje abantu ubone umuntu mayiphuma endaweni ethi ngathi mina hawu ngizoyithatha bathi ushibhe kabi sicela uyosigeza ngo20 uhamba ne10 kuShembe. Amen. Ngo20 uhamba ne10. Ngiyacela ke nogogo wasemndletsheni ekhaya komama kabuka mama thiwa wambatha nomlungu okuthuja ntoni. Manje shuthi ugogo ke ozala umama akanalo ise shuthi ungwaka mdletshe
ngicela uNkulunkulu kaShembe lesisalukazi sakamletshe sambatha nomlungu waphuma ugogozala umame ngicela uNkulunkulu lelo cala alithethe bese bengipha amandla ngoba mangibika abantu amandla ama waphelela abantu abasebenza kahle kohulumeni baye balekela lento inikwa mina ngiyingane ngumntwana ngisebenza endaweni yakasithebe ngenamali nje ngicela uNkulunkulu kaShembe angiphe ngase ngiphuphe ebusuku futhi ke sengivala uthi umkhulu ngilethe nazi imbuzi mangithi ngiyibuka zu14 akuzona futhi imbuzi iphenduka ziba izinja hey ngithi mina umkhulu wathi ungilethele inhlahla yezimbuzi ezu14 mangiyibuka lezi imbuzi izinja lenja lezi imbuzi ifana nenja engihluphayo lapha egcekeni engithe ngiyavuka izolo kwakho ntetha angicinga umsuzwane ngangena kwenye indawo eyisikhothana mangathi ngiyafika nayi lenja ilele esikhondleni endaweni eyifihlile nje ngithi mina nayi lenja efana nezimbuzi khona ininje ehlala esidlekeni angazi ke ngicela uNkulunkulu kaShembe angicacisele ukuthi lo mkhulu othe nazi imbuzi mzukulu ezu14 kodwa mangiyibuka lezi imbuzi bese ngibona futhi sekuyile malasa le ngihluphayo ngize ngiyiphakele engibukayo iphenduke nami ngize ngiyothatha ukudla efrijini okushiwe izingane ngiyiphakele idle ayikhonkoja yenzi lutho iyahlonipha ihambe ngathi iyacothoza cela uNkulunkulu kaShembe angivezele bese ngichithela ke zonke izithe ezingivukelayo engamanazaretha bese khumbula nomshumayeli wami umnguni okuyena okuthiwa ngithethe namacala Nkosi buseni kuswile ngiyayikhetha inkosi enkulu yasebuhleni bamaNazaretha uNyazi lezulu lo okhulumayo uxhakaza entabeni zaseFrayedi esigodini saseMondlo siphethwe inkosi umdlalosi uNyanda bantwana benkosi nami ngizohalelisa ngalomuzi oyingcwele kaNkulunkulu oyikhala umphefumulo ogeza abazali bethu kusuka esizukulwaneni zokuqala kuze kuzofika kwezamanje silambileke ibanga safika sakhiphe imbuzi ezinhlanu kwabuya kwavela ukuthi kunenkosi namabutho sakwenza lokho sakhipha inkomo nenkomo yokugeza amakhosi emva kwalokho ke bafika abantu abadala ekhaya bakhuluma kumfowethu ongasekho kumanje ukuthi la ekhaya sekufanele ukuthi kuphilwe kanjani bantwana benkosi ngizawucela nje ukudlulisa kulokho ukuthi umuntu ngempela lento ehleze ikhuluma uma jiya ukuthi umuntu odlisiwe uyinkinga ngoba uphambana nemithetho siyacela ke intombi zentethelelo mangabe khona umuntu owamdlisayo sesihlathini mnikelele aphume kuleyo nkinga ngoba akayenzi imithetho kaNkulunkulu umuntu mayedlisiwe ngoba kuthakwa nezilwane kuthakwa nayo yonke into ongayicabanga eyenza umuntu uthabe ihlongandlebe amen bantwana benkosi ke umfowethu waphambana nomthetho sebemtshelile ukuthi la ekhaya umuthi ungasetshenziswa bemtshela ukuthi la ekhaya umsindo kawufuneki kanti kwakunentombi kade ethandana nayo le ntombi yasiyamala ngoDisemba ngikhona nami ekhaya sazilokhu sithandaza nabantu abadala bemtshela osaphethe umuthi akawukhiphe ngaphandle wayithatha ke ishuqulane zakhe ngoba ngathi beyazi kancane amakhambi wayoyibeka ngaphandle ngithe nje mangihamba ngibuya la wahamba ogubha ke ikhafulo zakhe wakhafula le ntombi ngoba phela yayimdlisile yabuya intombi ekhaya izobhenguza nayo iphethe umuthi angazi ukuthi yayizokwenzani kwasuka umsindo ekhaya ususwa uyena nentombi yakhe baxabana yagcina ke sihamba kanti abantu abadala sebethola inxeba ke wagcina ke ephangalele wahamba emhlabeni ngizocela ke ukudlulisa lokho ukuthi umshumayeli njengoba esukesha ukuthi mase siqalelo luhambo asishiye konke nezithixo zethu bantwana benkosi ngoba kuyingozi saseke sibona ke samfihla ngikulenyanga phelile zaphela izinsuku zokuthi simhlambulule samhlambulula sesibona ke izinto ukuthi ayi ijoka ngazuthi kunokuthi lehle liyaphambili ngase ngicabanga ke ngawubiza futhi umndeni ngathi bantwana boxhakaza ke sibuyeni sihlale phansi sihlanganisa amakhanda ngoba sesikwenzile ekwemndeni okungqonqoza kwasekhala umphefumulo sakwenza nokwamakhosi kodwa kushuthi khona lamacala asele awu nangempela basebeyiveza abantu abadala kwavela umkhulu ugigiza
owalala nengane warepa ingane bantwana benkosi amanyala enziwa abazali bethu ayesinda ababe wenza kudala walala nengane ebaleni uthe imayilala nengane ebaleni kwase kuzwakala umndeni wasuthi ngeke umkhulu omdala ejele kwakhonjwa yena umfowethu lo ngasekho wathiwa akayo banjwa waboshwa 6 years waboshwe na 14 years wazophuma eseyindoda endala engakwazi ngisho ukufunda akwazi ngisho ukubhala igama lakhe ayibonke Nkosi manje lelo cala mayivela kanje sengithi mina bhalani phansi kanti nithule nendaba engaka enizaziza indaba sebethi ke osisi ngoba nabo banganganathi nje noma bedala kunami kodwa ke bathi indaba phela kudala kwakuthiwa ingane ayiphume kukhuluma abantu abadala kodwa sasizwa icala likanje ukuthi lake lavela la ekhaya sengithi ke mina anibhale phansi onke amacala asekavela nalokhu nje ukuhluphayo enikubonayo izingane ziphuma ekhaya uthola ukuthi sezidla iyobisi ziphuza otshwala zenza yonke into kubhaleni phansi konke sizawuqoqa umnikelo wephalethi lika Simende bese siubika la ekhaya ukuthi unyazi lezulu akabaqoqe bonke laba basalayo abanamacala athe phecelezi angangenanga kulezi imbuzi zokuqala abaqoqe abafaka kulezi inkomo zephakethe ezingama-4,000 ezine bese siyiletha lekhaya lomphefumulo sakwenza ke lokho bantwana benkosi umndeni uvumile ngoba mawuvume ngeinhliziyo usuku uphelele akufani nje nokuthi uyanikela nje ulahlela la ekhaya kulahlelwa abantwana benkosi ayibonke Nkosi Mase seswenzile umnikelo sengiyabuya ekhaya ngomsombuluko usukhulunyela umnikelo uhleli kimi lapha ebhantshini ngifike lapha engihlala khona bese ngiubeka lapha ethala endaweni engazi ukuthi ngeke kuthinte khona umuntu khona bese ngisuka ngiyetohweni lapha bengitoha khona eMandiyeni mengifika eMandiya athi hayi ndoda usuhambe kakhulu uye e-office udaba lakho office ixoxe office mangifika e-office bathi hayi uzobuya yebo bese ke ngisuka ke lapha hayi ngibuye ngakusasa ngolesithathu ngibuye ngilethele umnikelo mangifike ngilethele umnikelo sisebenze lekhaya kuze kube late mangilele ebusuku umshumayeli majiya ngathi khona la ngithuma khona ukuthi angiyolande imaterial yendlu yasephalisi kababa khona lento kuthiwa iranolite yokuskima indonga zibe mhlophe uma ngifika khona isitoko asikho eMandiyeni besethi lamandiya ngilinde kuze kuyoshaya 5:05 afona umshumayeli majiya kanti sesifikile isitoko sebangilayishela emotweni bese ngiyabuya athi umshumayeli majiya hlalisa ukuthi kabhombela ukuphi ngithi mina ngisendleleni baba isitoko besingekho bese ethi woza ayingize ngifike la ekhaya bese ethi ubuhlaleleni hlalisa ngithi mina isitoko besingekho eMandiyeni mshumayeli majiya bese ethi tshela nabo abantu baningi sebengilindile balinde mina lekhaya atshela nabo abantu ukuthi ubuhlaleleni ngase ngiyabatshela base beyidiliza masinyane imoto lezi zinto bayifaka khona ngale endlini kababa ephalisi base bethi hayi siyabonga ke sesiyahamba bese silinde wena la ekhaya lomphefumulo sengichaza ukuthi ngenza iphutha ngokuthi ngingawulethi umnikelo ngakusasa ngolesibili ngivuke ngiye eMandiyeni kanti ayongibambezela ngacishe ngafika late nomnikelo la ekhaya ngiyacela inkosi ithethelele nomndeni yami ibabuthe bonke ke ibageze ngicela inkosi ibusisa amazwi nazwile amen ngiyabingelela wabangcwele igama lami uLondiwe Mbambo ngibuya eSkhosi ngaphansi kwenkosi uMkhize ilapha ekhaya lemphefumulo namhlanje ngizocela intethelelo kubazali bami ngokuba njengoba ngilapha ngifikile sihamba nalomndeni besihamba nawo ngicela intethelelo njengoba izwi lami liphansi ngiphethwe ikhanda kakhulu ngithe mangilele ke lapha edokodweni bafika abazali bami ebusuku bathi wena ulaleli unamacala amaningi uNkulunkulu wakuthuma emakhosini kodwa uhlala uya kubaba njalo mawuhambisa imisebenzi yamakhosi awukazi umtshele zonke izinto ngehloko zazo njengoba ehlale ekhuluma kuwe selokhu saguqa lapha sikulindile ukuthi mawufika kubaba uzofika umtshela naye uyamangala ke mawusuhambile bese esho ukuthi umntwana wenu
akangitsheli konke engisuke ngimtshele kona. Icala ke elikhulu engilenzile namhlanje abalilethile bathi abazali bami uzolala la koze kusho thina uthi uhamba nini. Ngithi mina hayi kusasa ngo-12 ngiyahamba. Bathi cha awuzuhamba. Ngithi mina ngiyahamba. Sabe siza la emthandazweni na-12 mangibuya bese beyafika ke bengitshele bathi wena sifuna uhambe umsomluko. Ngithi mina nginayo imali yokuhamba umsomluko. Bathi sokunika. Bathi wena unecala. uNkulunkulu akuthuma enkosini yamachuna wangaya. Bathi ke sekuze kwafika isikhathi la kufanele kukhishwe khona imndeni. Kodwa kunodaba olubalekile ofanele ngabe lalungiswa. Njengoba ngikucela lapha ke bengazi ukuthi namhlanje kuzoba khona inkosi yasemachunini. Ngicela intethelelo. Ngithembise futhi kuJehova ukuthi ngizoye khona emachunini ngihambise lo mlayeza ayoshilo. Elinye icala kabangibeke lona abazali bami bathi njengoba ubaleka nje ungasihlambulukelanga ezintweni eziningi kangaka sikutshele zona uthi uNkulunkulu ulungisa nini lezo zinto. Okuwukuthi ke ngaba nesibonakaliso ngibona kume indoda nje enkulu enqunu kodwa eyayikhuluphele bese kuza enye indoda eyayikhulekiwe izandle imnyama inamadred iqhutshwa abantu ababili kuma abantu ababili eduza le ndoda enqunu. Mayifika le ndoda babeyiqhuba ifika iguqe phambi kwale ndoda eyayimile inkulu igadwe yilaba ababili. Bathi ke mayifika kuyo le ndoda le eyayinkulu imile yayisibamba umphambili wayo ayincelisa le ndoda. Isithi ke le ndoda le enceliswa umphambili wale ndoda ithi ke nina abantu bakambambo ingakho abanye benu bengawuthanda umshado. Niboshwe yimi ngoba abazali benu bangithumba bethwala ngami bengenzisa lo mkhuba lo. Waphinde wafika futhi abanye ngathi sila ethempelini ekhaya lemphefumulo sebegqokile ingubo emhlophe kodwa omama bawonqingile. Bathi niyasinikelela ukuthi sigezwe kodwa icala lethu lobunqingila nilithethile ngani. Bathi futhi elinye icala lethu sasinemfene sinemkhovu. Nithi ke leyo mkhovu ishonaphi thina manithi asingene ekhaya lemphefumulo nemfene. Mase waphinde ngabona futhi abanye amadoda amaningi ayiboshiwe ejele. Lamadoda enamathathu. Uthi ya uNkulunkulu mayikhuluma ngalamadoda lawa. Uthi yabona mntanami abantu abake baboshwa bonke bemndeneni mabefika emajele bajoyina amagengi. Uthi nina niyabangcwaba ningazange nibathethelela umacala. Njengoba kuvulwa ikhaya lemphefumulo ke bonke abanemndeni yaboshwa abazonikelela imndeni yabo uthi isuswa amathathu. Iphinde futhi ikhululo yonke imikhuba eningayazi abayenzayo nibone emajele. Bese kuba indaba ubaba ayingenzela yona athe lento ibalekile ngoba abantu abaningi yabahlupha. Ngibe nephupho ngathi ngiyobeletha esibhedlela. Mangifika lapho mase ngibelethile engathi onesi bayithatha ingane yami eyodwa. Baphinde bathathe futhi nenyama ephumayo leyo mawubeletha. Uthi ubaba uyabona mntanami abantu abaningi abahluphekayo bahluphekiswa yilokho. Onesi bayayidayisa amafutha enu nalezi inyama badayisela inyanga bese ethwala ngazo. Uthi ke bonke abantu abasebenza abahonesi abakhuzane bawuyeke lo mkhuba ngoba sebezojeziswa ngesijeziso esikhulu. Wasethi ke bonke abathi banezingane ezazalwa zimbethe ucela ukuthi bengalokhu bekhathazeka. Wasethi batshele ngakwenzela kona mina umntana wayizele embethe. Ngathi mangiqala ukuzolala la ekhaya lemphefumulo lafika inkosi uNyazi lezulu langena lapha eJamengweni liphethe indwangu engangenabukeni la igeza iscoping brush la selikhipha into eyibhola phakathi la igeza nayo la khipha umntwana lamgeza la selimbeka esikalini. Wayesethi ubaba bonke abanezingane ezazalwa zimbethe zilungiselwa kanje zilungiswa yimi. Yekani ukuhambe nifuna inyanga nithi sizonilungisela indaba zomembatho ngoba le membatho aniyazi ukuthi yashonaphi yenziwa kanjani. Mase kuthi ke okugcina engikuthunyiwe uNkulunkulu
uNkulunkulu wangibonisa indaba eyimfihlo enkulu ngo-2020 athe indaba angayikhulumi. Ngabona ngihamba nendlamhlathi siya phezulu emkhathini. Masifika lapho ahambe ngibuza endleleni uthi mntanami uma ngabe nithi ubungoma bavele ezulwini pho yini umuntu oyisangoma engangena ezulwini. Ngithuleke mina ngaphenduli ngoba ngingazi ukuthi ngizothini. Ase sihambe ngiyokukhombisa izangoma lavela khona. Sihambe masifika emkhathini kuvuleke phezulu bese kwehla indoda eyinamadreda amade ashaye enyaweni ibhinca yonke inhlobo yamabhayi ebhincwa izangoma. Bese athi ubaba mkhulu uyabona lo idimoni elikhulu ekuyilona elithwasisa zonke izangoma. Uthi-ke lithwasisa kanjani izangoma? Wasihambe ngiyokukhombisa. Uthi leli dimoni liyahamba lemndenini yena emajele layiboshwe khona. Lifike likhohlise ngokuthi kade nahlala la osizini. Wozani sihambeni nani mina manivuma ukukhonza mina ngizonikhipha kulolu usizi. Uthi eminye imndeneni iyavuma eminye ayivuma. Uthi kodwa noma ingavumanga liyakwazi ukuza kini leli dimoni lishintshe lizenze okhokho benu nomkhulu benu ukuze kudukisa umhlaba. Usethi asihambe ngiyokukhombisa leli dimoni lalivela khona. Sahamba saya futhi sakhuphuka saya emkhathini safica kunendle enkulu. Esathi masingena phakathi kwakwenziwa nje yonke imikhuba. Kukhona nomuntu wayiboshiwe lapho ngamaketanga. Esethi baba mkhulu yambona lo muntu oboshiwe obasela umlilo ngaphansi isikhulu esithile salelizwe. Kodwa ngiyonitshela ngelinye ilanga ukuthi ubani. Masifika kusifica lapho kukhona omubu Lucifer. Uthi nayi inkosi yezangoma. Nangu nina obungoma lavela khona. Uthi ubungoma bavele ezulwini ngabe igazi zangoma zilidla. Ngabe zonke lezi zilwane ezidlayo azidli. Uthi kodwa lonke lokhu kubumnyama. Ngicela uNkulunkulu angithetheleleke nalamacala abazali bami bangibeka wona engwakhohliwe nengingawazi. Inkosi ibusise nikuzwile. Ngiyayikhetha inkosi yasebuhleni. Ngingwakwandwandwe ngisuka kwaNongoma kwaMandlakazi. Inkosi engiyakhele uBhekuntinta wakaZulu. Senginesikhashana ngiza la senginesikhashanyana ngiza la ekhaya emphefumulo siza sumndeni wakwaNdwandwe sizolungisa izinto. Ngitheke esibonakalisweni ngenyanga ephelile ngabona la udonga lolu i-stop nonsense lesiya kuyisitimela kodwa ikhanda lesitimela bengaliboni nomsila wesitimela bengawuboni kodwa bekukhona ubaba uNyazi lweZulu waseyangibiza ubaba wathi angisondele ngasondela wathi sengifikile namhlanje ngilethe umndeni wakini ngiulethe ekhaya emphefumulo. Wayengena indlu ngayinye aphume nabo engena indlu ngayinye aphume nabo ebakhipha. Wasethi ubaba ehamba naye wathi guqa uhalalise ngoba umndeni wakho uNyazi selukhiphile esigodini sosizi sewulethe ekhaya emphefumulo. Sahamba ke la siyokwakha sesiqalile siyakha konke siyaqhubeka. Siyacela kuNkulunkulu ukuthi asiphe amandla. Ngicela eManazaretha ayingcwele ukuthi noma singekho la ekhaya emphefumulo singabakhohlwa abagcotshwa bala ekhaya emphefumulo. Sibakhulekele kakhulu ngoba babhekene nempi yasemhlabeni. Inkosi ibusise nikuzwile. Ngiyabingelela kwabangcwele. Okhulumayo uNcamsilwa kaMfeka. Okhulumayo uNcamsilwa kaMfeka eMtuba phansi kwenkosi uMkhwanazi. Kuthe ngelinye ngenyanga edlule ngifikile la. Ngathi makusuka la kwadlula usuku ngabona abantu engabazi bebulala umuntu. Base ngazi ukuthi mina bangishiya naye. Mabe ngishiya naye kwase kuba ukuthi ngathi ngilindiswa isikhathi wazwafika ke bafika sekufika abanye omunye uAnti ehamba nomunye ubaba ompunga. Ngathi mangithuka ngithi yini kanti kwenzakalani nangishiya nabantu abafile. Wathi lo Anti lona yehlisizwe uyabona lo khuluma naye umkhulu ukhokho wethu omdala wakaButhelezi. Mina ngwakaMfeka ngoba ngikhulele ekhaya komalume kodwa ubaba ongizalayo wakaButhelezi. Wathi umkhulu ukhokho wethu omdala uLemfene eButhelezi. Hayi kudlula izinsuku mhlambe kwakulwesibili kwathi ngolwesihlanu kuzosa kube yisabatha ngenyanga ephelile. Ngaphinde ngabona futhi abantu abaningi abaminyene phansi ngathi umgede nje ongcolile.
Namhlanje ekseni ngoba ngifike ngala ngehle ngala mangihamba la ngawubona ke exactly le ndawo engala ngemuva kwethempeli umhosha umselo njalo olungisiwe kungcolile phansi abantu bangcolile mangithi ngiyabuka umuntu engimbonayo oyedwa ilo lemfene ebuthelezi ngithi uShembe ngiyacela ukuthi uma ngabe kwakuyisibonakaliso kukhona lokho abakukhalelayo ngicela Nkosi yami sazi ukuthi ukusuka manje kuphe singakwenza khona ngumntwana inkosi ibusise nokuzwela. Untom zonke wakasibiya embali Maritzburg ekhanseleni ungwenya kuthe sifikile la ekhaya lemphefumulo mengifika emasonto mhlambe lesi6 leli ngale ngathi ebusuku okwaphela khona amanzi umshumayeli wathi abayokha amanzi kwaba khona waba nesibonakaliso inhlalisuthi sokuthi the makhiwa amanzi bekuphuma abantu sebegcwele igceke ayi tesaguqiweke ngizonqamulela ngifuna ukuza nale ndaba kuphela nje ukuthi kade sekhala emphefumulo ngempela la Teksaguqiwe esiguqo ekseni ngesonto angithi kuba khona isiguqo somama tekuseyisiguqo sebehambile obaba ngiguqile nami umkhokheli ngale kathi kuyisiguqo senkosi umkhokheli sebusisa mangithi ngibheka ngala ngasemakhosaneni nanga umntana nami washona ngo2020 ngibhekile ngingalele waqhamuka weza kumina mayeza kumina ngithi ngiyamkhuza ngithi hawu Njabulu uyaphi komama athi hayi ma kube sengathi begijima kakhulu imarathon yabo imarathon mawusuka eThekwini mhlambe uzala uye eMaritzburg wathi hayi ma ngithi ngiyamshikiza wathi hayi ma wathi hayi ukuthi angikholwa wathi hayi angikholwa wagcina ngalokho nje kwaba sengathi begijima imarathon akakholwa ukuthi usephumelele ngathi hawu ngathi kanti kushuthi abekhona kulabantu akade bekhiwa shuthi nowami ayibo hayi ikhaya emphefumulo ngempela leli hayi ikhaya emphefumulo ngingalele ngingaphuphi ngakhuluma nomntana wami waguqa kanje kumina wangibambelela ngengalo ngathi ngiyamshikiza ukuthi uyaphi komama ngifuna ukusho wathi hayi ungasangikhusi ma wathi ukuthi angikholwa ngiyabonga uNkulunkulu abusiseni kuzwile ngiyabingelela Nkosi yakho ngezwi phethe umkhuhlane ngiyabingelela ekhaya lemphefumulo nasenkosini enkulunyasi bazalwane okhulumayo Khensile wakadlodla ekhaya kithi Semenmodi angiyazi inkosi yami ngoba ngisahamba sibancane nomama kodwa manje sisemzimkhulu ekhaya kubo kama wami ngoba wagcina engacacanga nobaba ongizalayo bazalwane sinenkinga sengithathe nesikhundla sikamalume wami ngoba angimboni lana uyena ufanele ngabulana kodwa ke ukhona bazalwane bengifike mina la ngihamba noma wami sengize ngamhambisa ngoba uhamba nge-wheelchair washawa i-stroke emini nje kabha wahamba nge-stroke kanjena bonke ke kubo babantu abangakwazi ukuzihambela bakhule kodwa beyihambela manje bazalwane inkosi yami size ekhaya lemphefumulo ngesibonakaliso esibonakale emva kokushona komntana kasisi wami oAyanda ekhuluma kumfowabo uNtuthuko mayefika asithume achaza isimo sendawo sebese siyabona ukuthi okushuthi ise kaShembe la khonza khona amaNazaretha sahamba saya eBhleni masifika eBhleni sithi siyanikela kwathiwa cha nina ake niqaleni kokhokho benu
keni hlambulule bona ngoba ngathi indaba ikubo mangabe echaza usisi wami omdala. Emva kwalokho ke nami ngithi ngisekhaya kwaba khona leso sibonakaliso sokuthi engathi ngihamba kuwe street nodadewethu cousin wami abawu2 bona sithema samba ngathi iweather yayi thwala ibafazi bedubinyama kodwa sabona umbani oshaya lapha kodwa unganali izulu elidumayo. Sathi masingena kumuzo wawukhona eduze lapho. Ngamlela ntokazi, ngamlela sikasambini. Siyangamlela baba amen. Kwaba khona lezi inkomo nomama owasibiza wathi asingene ngaphakathi. Masingena ngaphakathi mina ngangangena ngalinda ukuthi ngingena kanjani lana ngoba ngazi ngizokwenzani. Kwase kuba khona lezi inkomo ezu6 ngalana esandleni sami sakudla ngiphethe insipho. Manje ke bazalwane ngisiyakholwa ukuthi mhlambe sizohlambulula bona ngoba noma wami naye uwe nesibonakaliso sokuthi Nkosibusisa. Amen. Kethu unyazi lezulu. Umxolisi lo waseNewcastle ngaphansi kwenkosi ukubheka. Manazaletha kwathi ngimncane ngino2 years. Mama mayesho bathi ke ugogo wangithatha wanginikeza izilwane. Manginikeza izilwane ngoba anganoma ngizothithwa noma ushemba ngifaka komunye umuzi waNyandeni ngoba bathi ngafaka kushawu 2 ebusuku. Wahleba wena, khuluma phezulu. Ngoba bathi ngafika kwakushawu 2 ngifika khona. Baze bafike bahambe kusenike bawubuza umama ukuthi usuzele kakhulu uniphi ingane. Bathi ngangikhala ngogogoke ngendluleke lapho ngoba kuyaphuthuma. Kwathi futhi ngo2022 ngikhona khona la eThekwini ngathathwa inhlasu nje ngicela ekhaya. Yaye ngithumba kwamhlabalingane ngoba ngathathwa ulesine kwayilesine lehlanu yisabatha ngaze ngabuyiswa ngesonto. Ngithe mangilele sekuzosa kubo umsomluko kwaqhamuka ikhehla lahleka kakhulu. Lafike lathi hawu usubuyile ngathi mina yebo mkhulu. Laselithi konje wathi ufuna ukusebenza phi? Ngathi mina eMpumalanga. Laselibamba isilemvu lathi ha konje eGoli imali ayisekho laselithamba sohlana ekhala umphefumulo. Kutheke ke manje nje ngoba isabathe liphelile sehlini nodadewethu khona la anganombe fanele kuhlambuluke kodwa ke ngizosatha emhlambulukela. Utheke ke sihleli la behleli khona sihleli indaba ukuza la ekhala umphefumulo. Uthelele ngesonto kuzosoba umsomluko. Ungiphupha ngiza abaleke uthi abaleka ungena endlini athi hawu isilwane. Athi mama engena endlini engene la khona umama ukuthi ngize mangifike ewindini ngifike ngibapopole. Mangibapopola bese ethi umama hawu umxolisi lona. Athi ngena ngaphakathi umxolisi mangena. Athi ufunani lapha ngoba wena usekho emhlabeni. Ngithi mina hayi ngathunga athi ngathwetshulwa sengikhathele ukudla amashongololo nofezela bese engazathi bese beyangiphakela uthi ngidle ngalendlela engadlisa komuntu uthi ke bese ngathi sebehamba bangishiya uthi ngikhale ngithi hawusena ngishiya bese ngikhala kudadewethu ngithi mina udadewethu nawe uyangishiya athi udadewethu hayi ngeke ngulahle ebhodi ngizokuyela ekhala umphefumulo ushembe uzokusisiya uyaqana lokufika ngifike naye athi uzokuyela ekhala umphefumulo uthi masehamba bese kufika uthi khulumiswe lithi uyambona lo mfana uthi kuvezwe mina uthi usebenza impela ekhala umphefumulo abaningi batakulile kodwa abanye akabatakulanga uthi ngabe ukude ngempilo nani futhi ngabe nikude ngenxa ukuthi akalotshiwe kubantu abaphilayo akasabalwe emhlabeni. Ogoqile umthobiso kaSole wakhona lapha emaqadini inkosi engiyakhele uNgcobo. Kuthe ngesonto edlule ngihamba siqedile ukusebenza sengilele ebusuku. Ngase ngiba nesibonaliso ebusuku ngilele lapha esangweni. Bekuyimina kumshumani Majiya mase kuba elinye iphoyisa nginaka kangaka ukuthi beluba lapho sesangweni. Kube sengathi uthi umshumani Majiya oxoxela iphoyisa leli sengifikile nami uthi yazi kukhona ikhehla elifikile la beliphethe inyoka leli ikhehla leli. Lithi lifuna ungena nawo la ngaphakathi ekhala emphefumulo. Esakhuluma nje umshumani Majiya leseqhamuka leli ikhehla leli. Ethi awunalo leli ikhehla leli. Meqhamuka leli ikhehla leli liqhamuka nje lithi indaba nina abafana ningidelele nina. Athi umshumani Majiya cha baba ngisikutshelile eqaleni sathi ngeke kodwa bese ngingasayiphethe inyoka lesi sikutshelile eqaleni ukuthi ngeke uzowazi ungena la ngaphakathi ekhala emphefumulo uphethe inyoka ayingeni la ekhaya.
ekubale nje kube kuningi nje ongangeni la ekhaya emphefumulo uMshumane Maji yamchazela athi cha phela ngifuna ungena mina bathi hayi baba ngeke sizezwana ngoba siyachazela seqaleni sikutshelile sathi inyoka ayingeni la kuningi ongangeni limchazele kube ngathi liyabuza manje sengihleli ngemuva uMshumane Maji ngihleli phansi nokhane ngihleka ngani nami usibe ngihlekani nami lemchazela ukuthi awu lokhu la lokhu angeni kube ngathi lalalela kuthi ngesikade nje bese liselele khehla ikhona ngezwe ngiyacela ukuthi nami lenyoka ngiyayishiya ke lenyoka le kodwa themba ngabe silivuma lesizoyishiya la sekuqhubeka lamba la ngangena ngaphakathi ngiyacela ukuthi ushembe ukuthi liyakhehla uma ukuthi lasala ngalesikhathi sifaka imndeni la ngaphakathi eqoqe nalibuyisele ngaphakathi ngiyacela ukukhuluma ogcina bese ngihlala phansi nje khona okunye engiphathiswe khona la abasekhaya komalume bathe angibuza ukuthi umuntu mangabe kwenzakalile ukuthi ungcwatshwe engasiyo nokulelo khaya lelo ngoba bathi khona isalukwazi esahlala ekhaya komalume kaGumede kuthiwa lesalukwazi lesi sasicushisiwe kwasikhona esakhona sasingasabona emehlweni mangabe sihamba kokho lapha siyakhona kuthiwa qhamuka ikati elimnyama lihambe ngaphambi kwalo ebese lilandela ikati kodwa lingaboni sasingaboni emehlweni kuthiwa laze lashona lesalukwazi leso sangcwatshela ngaphakathi emagcekeni kodwa singasisukona sakhona mase kuba khona omunye omkhulu futhi nakhona owayelusa izinkomo zakhona kaQwabe naye kuthiwa wayengasisona isihlobo sakhona kodwa naye wadlula emhlabeni wasengcwatshela emagcekeni akhona kaQwabe ngaphakathi emathuneni manje bathi angibuza ukuthi abantu abakanjalo uma ukuthi njengoba sesibafakile abantu basekhaya komalume agomedela ngapha ekhaya lemphefumulo ukuthi bona udaba labo njengoba bangcwatshela emagcekeni angaphakathi kaQwabe balungisele kanjani inkosi ibuseni kuzweni ngiyayikhetha inkosi yakithi ebuhleni bokuphakama unyazi lwezulu kunjalo wena kuphakama khanyise lazongezi izwe okunjalo kuphakama khanyise lazongezi ahleka usulama athi ha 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 kuyaphela lo okusasa kuyaphela kuyaphela konke kuse okunjalo wena kuphakama khanyise lazongezi izwe okunjalo wena kuphakama khanyise lazongezi ngiyayikhetha inkosi yakithi ebuhleni bokuphakama unyazi lwezulu bantwana bahle basezulwini kuyasinda kuyahlela kule nkundla ebekwe ushembe kulelizwe lasemaqadini isikakhulu kuthina siyizidzohlongwana zabafana abancane uyabona ukuthi indaba le idinga ingwevu futhi nazi ingwevu ezaqaqwada kakhulu iyasinda le ndaba abantwana abahle basezulwini akuyona indaba yasemhlabeni futhi akuyona indaba engantelwa ngayo ngidabukela abantwana babantu abanesifiso sokuthi kanti lo muzi wakhiwe
so sesijabule nini njengamanye amathempeli ngoba ngibona kulivile ukuthi kungenzeka lokho ngoba ngisho befikile uThixo la kwaba bekhona kuvamise ukuba umnandi uNkulunkulu mayifikile ezweni lakithi nelakini kujatshulwe kwenziwe yonke into kodwa ngiyakhumbula ngo2017 ukuthi kwakubula isililo la shona uNkulunkulu ekhuluma wayengahleki neyikhuluma ezayikhuluma la zonke zayikhuluma usizi lodwa basuka ngaleso sikhathi lokho kwakhulunywa usizi kulomuzi ayikho injabulo wathi mayesethi uNkulunkulu ikhala emphefumulo sathi deke ukuthi soyibona kanjani imphefumulo ngoba phela asina amehlo okubona futhi asiwafuni amehlo okubona lawa adukisa abantu abaningi nendlebe ezwayo ingozi kakhulu ngoba abantu bagcina sebekhonza umuntu bayeka uNkulunkulu akakhonza umuntu bakhonza abahle basezulwini uNkulunkulu okhonzwa unyazi simkhonzelela abazali bethu kuba Nkosi bakhumbule hayi umuntu ngisho ngageqa amagula ngisho ngakhuluma abona inaliti ehlungwini kodwa akakhonzwa lowo muntu umunye umuntu okhonzwa unyazi futhi akekho umuntu osebenza abantu nangengozi umajenya mase usebenza abantu bobota kade sasho sesifezekile liphupho soke sibonke uphele lapha lena usehlubukile lo muntu mayesethi nje ukwazi ukusebenza abantu munye umuntu okwazi ukusebenza abantu unyazi lwezulu amen ingani umthandazo uyasho nje ukhumbule Nkosi umsebenzi wezandla zakho wenza lo kati na uyabona inkosi thina esumsebenzi izandla zayo inkosi kuphela inkosi unyazi lwezulu hayi umuntu uvela phi ke lokuthu usebenza abantu angaqabula leli findo lelikhulunywa ngalo ekade likhulunywa yilabantwana ebala imkhuba ehlela yena ngicela isukume la nsizwa lekuthiwa ithi ayisekho emhlabeni iphi lo nsizwa kuqa mfana yethu musukhala ushamba unyazi lwezulu ukwenza kwenzeke ushamba unyazi lwezulu ukwenza kwenzeke uzokhuphuka mfana kithi aye emabhukwini akini lawa sekubhala ukuthi awusekho ngalanganeno kwethuna uzokushicilela uzobuya musukhala amen amen uzwa kahle mfana kithi amen uzwa kahle amen uzokubuyisa usheme ukuhlala nathi kanjena ungasekho uNkulunkulu uzokuguqula ubhale emabhukwini abantu abaphilayo kuze kufike isikhathi la khona ugoduka khona ungaphindi uthi emhlabeni awusekho uyezwa mfana kithi amen uyezwa mfana kithi amen usazohlala ulekelele imndeni ulibe egazini lakho uthetha amacala wena kuphela kufanele ucapha ukucela uNkulunkulu ukuthi akukhiphe kubangani ungabi nabangani amen ungabi nabangani ube wena ube nabafowenu kuphela hayi abangani amen umngane akakutshela iqiniso kodwa umfowenu akutshela iqiniso ukuthi uyaphambuka manje kade kusho ikhehla lakithi uMagubane nango wangakithi impela ekhaya ibona bebesithuma soluza inkomo uthi mfana mina Majiya angikwazi ukubekezelela into ngiyigqokisi yamanga uthi ngabe sengishilo ukuthi amanga lawo wahlalele la ekhaya emphefumulo kodwa sengibona into yasezulwini mayibonga Nkosi ngithi kena ingakho ungagcotshwanga lokuhleli la ebushumayeleni ngoba lokulwana neqiniso ingakho ngekukhuphuke nje ngisho uthi hayi kulungile ngifuna ukufa vele ngisho kusho nayo ingwevu uMagubane nami ngiyafisa sengathi ngafika kule yaminyaka kodwa ukufika kule yaminyaka kufanele ubambelela ngisazi lencwadi ngithi amazwi ahlakaniphila ngisazi abantu yangihlupha lencwadi noma 29:30 amazwi ahlakaniphila ngithi kulapha impela ngiyafisa nami ukufika kulesi sigaba ngoba khona abantu abangafiki kulesi sigaba bakwethu kodwa uthola ukuthi umuntu useyimpungu useyingwevu kanti usizi nje hayi ngoba emdala ngeke ngibone mase sijakuda
singamajongo sithi amakhehla lapha emgidi sithe ikhehla suka la ungabo umkhafu umuntu onjalo ngoba yena ufike la ungafikanga khona mhlawumbe ungeke ufike khona isibusiso bona njengoba ngamakhehla ngiyacabanga ukuthi abasenamandla uzumgudluza umuntu omdala kabuhlungu kwakhuluma kwakhala uthingo lenkosazana lithi khona umfana owagudluza abantu kabukabi lapha egudluza umfundisi eyonikela wayesegudluka umfundisi uthi weza kumina ngafika ngathi uyayiwena umgudluzelana umuntu omdala yini ubona umuntu omdala ethi tabu kanti njobe tabu uhamba indlela ongeke wena ufike kuyona oyothi mawufika ngale kwethuna kuthiwa uyapho wena useyingane uyazi khona abantu ababhajwe ethuneni ababuzwayo kuthiwa uyapho wena ungaka wena ungakafezi ngisho amadingi sasicelele wona ukuthi uzawenza emsebenzini usuyaphi ingakho ungeke umthandazo othi idwala ley'ngane kukhona nje sihlabele sidwala labadala ngoba ingane ayaziyo ukuthi iyaphi isencane ushemba akazi ukuthi ingane encane iyahamba umuntu ongangami akazi ushemba mfana agoduke ngoba akagoduka umuntu ongangami uyafa noma uyashawa noma ufile noma ulandiwe noma ubhubhile umuntu ohambayo ongaphezulu kwabo umshumayeli uMagubane futhi abangaphezulu asebehamba ibanga lawo bantu abanjalo bayagoduka mayibonga Nkosi abasekho abantu abanjalo kuleli izwe likaMthani ushembeke la ekhaya emphefumulo uzokhanda abazali bethu ukuthi balunge ethuneni babe impande eqinile ukuze sikhule yilokhu ngasekho ixhegu nesalikwazi nifana bancane singavi sibancane sikhule sigoduke mfana kithi uzokhula mfana kithi ungesabi nami ekhaya ke angehlela leni inkosazana nami endala sekaningi ifucele sitankokwini likhuluma idimoni lithi kade wafa lo naye asho umntwana athi baba kade ngafa mina khona lokho naye akakhuluma khona athi ngiyabona ningithandazela nje nobaba uNduku mina ngihleli nothingo mina phezulu estage kade babe ingane yami beyixukuza basemhlabeni njoba kade kusho lo yadade lo kade ekhuluma imningi imkhonto ingena ngale yophumela einganeni sengihliziyo sengimphefumulo manxeba umphefumulo manxeba manxuluma kodwa ngeke sikiyeke kaShembe mayibonga Nkosi amen ngoba ikona okwesincengele okwencengela abazali bethu bangene ezulwini asinendaba komuntu angawufaka umkhonto uphume ngapha umuShembe engakathandi kodwa ngeke siguqa siyoma nje ngipha wena amandla ke mfana kithi uthi ungaze ugcine uthi mase ubona imkhonto igijimeza bese ugijima uyofuna omajiya lapha basemgedeni ngoba bazokungcolisa uzodeda futhi uShembe isitha sikwazi ukukujuqa isitha uma kungekho izibe eduze kwakho ukhona uShembe sikwazi ukukujuqa isitha masikujuqa usuke kuvuma labantu bakini abasesigodini sosizi kodwa mawubahola ukuthi abaze uNkulunkulu bazothula imithwalo ngeke bavume bawububula kuqala bathi Inkosi yethu lengane uyazi ukuthi umuntu akavikelwa abantu bakithi yesithina sivikelwa abantu bakithi imndeni yethu yona etshela uNkulunkulu uthi Inkosi nathi ingane ehlaselwa isitha ushesha uShemba alula ingane yakhe namandla mayibonga Nkosi asipheleze bona bayimlomo yethu ngoba bona babona kuqala babona ikusasa lakho ukuthi uzogibela leya khumbi ezoginqika bakuphebeze ungangeni kuyona kodwa uma bona behlele ebuhlungwini babona bakufuqela kuyona ungene bebe beyazi izoginqika ikhumbi athi ulula isandla sakho bathi Inkosi miyeke lo kanandlebe wathi Inkosi ingane esolo abazali bayo isiqalekise lo siyisolile asingasolwa ke abantwana abahle sesiphambi kwaNkulunkulu amen asibakhuthaleleni uShembe usibophile isamanisi leli lobe evula ikhala emphefumulo uthanda ungathandi ngidabukela omajiya abasagxeka ukuthi boqeda nini leli cala ngoba uyakhumbula babusenzo kwangena insizwa la izohlambuluka ithi lensizwa ngizela ngizohlambuluka ngoba uthi bonke abasola uShembe ngalomuzi abangeni lapha esangweni kungena isidumbu sabo kuphela kodwa uqobo lwawo isiqu sasezulwini nomndeni abangeni kuthiwa wena wasola uShembe phela mawusola ikhala emphefumulo usola uShembe kuba uyena walivulayo amen walivula bobheka 2017 ubheke ilento ivideo le ubuze yona lento ethandwa abantu ukuthi ngicela le video Shembe geza amasosha Shembe wayengageza amasosha wayegeza amabutho okhokho bethu babe ngamabutho amasosha umfanekiso amabutho oqala abantu bokuqala abangenanga ezulwini abantu ababe ngamabutho phela bafa bebhiliwe befakwa izinto ezingcolile kade kukhulunywa la manje besha abantu
kwaqothwa ingane zigaye zibe impuphu kucatshwa amabutho alingeni ke ezulwini namafutha engane alingeni ezulwini amahlwile engane imbungu engane alingeni ezulwini malingangenanga ezulwini uzwile kuthweni uthiwa omubi uLucifer ufica abantu beboshiwe esigodini sosizi abagabisele athi ngizonipha mina ngizonondla lo shembe ofuna ingane zeni akanenzeli lutho kanti thina singabasondezi kushembe abese bathwebula omuba akakwazi kodwa ukudala umuntu akwazi futhi ukudala umphefumulo kodwa uyakwazi ukukhanda awenze okwakhe ushembe uyadala omubi uyakhanda ukhanda ama reject abantu abaphunyukile emthethweni kaNkuluNkulu base beboshwa bantwana bahle basezulwini kukhona into ehlupha thina sonke emhlabeni engicela ukuthi uNkulunkulu angiphule imo luhle ngiyibeke phambi kwabantu ngoba iningi layo nomsuka nomnyombo wezinto iyona esiphethe sonke inhlambuluko abantu bakhuluma ngenhlambuluko yabo nje khona bayokwenza inhlambuluko namhlanje sekuthengwa izinkomo kwathengwa izimbuzi kwasekuthenga nekesi likagoloko yokwenza inhlambuluko leze njani ithonga ngoba selibonile ukuthi labantwana bayokho eswini le ndaba yethu bayokhanganene bathi bokwenza inhlambuluko hayi kulungile asibenze bayithenge le imbuzi nayo yonke izofike sizidle kodwa bese sibanikeza sibathengisa ibhodlela lagoloko esokwenza impethu ingaphumi bahlambuluke lapha ngaphandle egcekeni ikhunyiswana umlotha ngaphandle ezaleni usengelana ilala kugezelwane kuphela amaqhubu namazongo nezinsongo namafindo nezibopho nemshwabulo kuphele konke kuqedwe kuhlatshwe imbuzi ugeziswane ungene ngaphakathi kubuyiswa ithebe babe ngamadlela ndawonye kuthi sekumnandi bese kufakwa ubhiya nesizulu bese kubangwa nje iglass eyodwa kabhiya athi omunye ungabusaqedela ubhiya ogcina abena unkotshele kakhulu umuntu abethi yinje ufana nalokhokho wakho okade sikhuluma ngayo lapha ngaphandle athi omunye angithuka na ufana nalesalukwazi kuthiwa kade kukhulunywa ngaso uvezana ixatshwane kakhulu uthi qedwa nje bekuhlukwana le nhlambuluko kade mhlawumbe agcine sebezondana umphela ke lapha yini kade bayokha nganene kwethuna bakhe eswini abayazi umnyombo wenhlambuluko ungathi ungawazi umsuka wento bese ugijima nje ukhuluma indaba kakhokho noma uyise kakhokho ongazi ukuthi yiphi lempethu yayingene kubona ukuthi baze banukelane bezalana laliyephi ithonga lakufanele ithonga kufanele abafana libaqoqe baye kuxabana laliyephi alikho ndawo uzwile kuthiwa bangaphambili bayathenga bathenga uLucifer bazophenduka ingilosi zomubi omubi ke ulwa nemizi epholile nenokuthula akayifuni ngoba imizi epholile nenokuthula inoshembe ngesikhathi inoshembe umubi uyacinana abese thungathi ithongo la kulomuzi opholile elisesigodini sosizi alihlwithe aliphendule abese lenza umkhovu notikolosho ozongena afika beke iququ phakathi komndeni kunukelane bonke abantu baxabana kubangwe inkomo ucabanga uma ubanga inkomo ngoba inkomo vele inkomo sesibayeni ezomndeni yini ngenza ukuthi sibanga ngoba phela ezomndeni zizophathwa yilowo okhethiwe emndenini oyinkosana ozoba oyindlalifa ozolindlalifa la kuba abelizindlu zikayise zonke kahle ngononini yini ezodala baze bayibanga futhi akushiyo ukuthi ziyathathwa umuntu uhamba nazo uzoba sesibayeni isibukwe nje makuhlatshwa futhi uzohlwayiwe yonke lemndeni ngoba bawumndeni wonke yini bangwayo ilempethu elethwa lo muntu asizenze ixabane lezingane ngoba thina safa emandulo sanganakwa nangu indaba ezithi uzolanda amabutho manje afa empini ashiwa kanjalo asezolanda ushembe wabuthile ushembe phela kadlala babutha ngempela amen ma umthuma ushembe uya ngempela manje yonke le nqushunqushu ekhona emndenini mongaze udede labantu ababuze bonke bazobuza into ehlukene ngeyibongo kodwa iyafana yonke inqushunqushu isuka kuthe nje kwahanjwe emhlabeni kufuneka inhlambuluko naleli gama lithi inhlambuluko liyadinga ukuthi lichazwe umfana mayemithisiile emzini wendoda ukuze kube khona ukuthelana amanzi fanele kwenziwe inhlambuluko kwenze njani ukuhlawula kugeza umuzi inhlambuluko leyo manje kubuka sengazi ukuthi enye into ethe phecelezi cha inhlambuluko isuka enhlizweni yomuntu qala enhlizweni yomuntu kube nokushisa ngaphakathi avuke ulaka ulumbe linonya lasesihogweni bese xabana nomfowabo
abese yokheleka komubi kaNompele lapho ke uLucifer alibhebhezele lolulako linonya lasesihogweni bese livutha amalangabe mase livutha amalangabe emva kwaloko sebezoxabana bazobanga nje into eyodwa nje ukuthi mfowethu walima igeje laseluwele ensimini yami sengazi babangele yonke bazibathakathane impethu enziwa ngamasibomu uShembeke usakhela ikhala emphefumulo bantwana bahle nani nenifikayo ulalelisise kahle ukuthi ikhambe lokulapha into enjalo ngoba ngeke lokuyinwabulula ngawani into ekufanele senze thina kufanele sithumele uthumekile uShembe unyazwe babuthe bonke Nkosi awabavuma abantu babuthe bonke abayizizukulwane esiwulibo segazi lami Nkosi ubabuthe wonke amagumbi nomani okufa ethuneni ubabuthe Nkosi ubathwala ngomhlana wakho ubalethe ekhaya emphefumulo uzobathula Nkosi ithixo zabo ngoba lento bayenza nezithixo ababenazo nezifungu ubathula ithixo Nkosi ubalamuli bakhumisana umlotha bathethelelana phela amagqubu namazondo bese uyabageza Shembe bese uchoboza nezilwane zabo ngisho kunina kade ningibiza lapha ngaphandle ukuthi isiqalo sakho la ekhaya empilo uma sowuzwile enhlangene umndeni uma ikhona impahla imbuzi sengathi abantu bangasukuma baqale bathi ungathe uyabona lokho omnikele uShembe asiphe kona akulona icala ngoba kwasho yena uNkulunkulu kodwa kufuneka nawe phela inhliziyo yakhe ibe neqiniso ube neqiniso kuwena amen ungahlali phansi ube ivila bese udaya ngoba kuthiwe ekhaya emphefumulo kufuneka iphaleti lika 1000 noma iphaleti ka simende la 4500 bese uyahlala phansi kuzothi ngolesihlanu bese udaya ngoba imali ikhona ebhenka ngiyikhiphe cha phela nawe sukuma phela ukuzulazule ufuna impahla ngathi futhi singathungatha lezi zesintu laba bathi ezesizulu ezesintu lezo uZulu wayizolo phela uZulu zalo uma uphuma esendeni lomalandela ngaphambilini kwakuthiwa abangoni babengamoni ngalutho umvelinqanga bebahle behamba kahle ngaphambi kwamvelinqanga bongoni lutho ingakho kwathiwa abamoni lo muntu lesi sizwe asimoni ngalutho umvelinqanga abantu abangemunwe abantu abansundu babengamoni umvelinqanga babelungile amen sicela uShembeke asihambe osilandela isizukulwane mase nisazi isizukulwane nifuna ukuthetha icala lazo ngale nkomo neyiqhuba ukuthi useke isibhuzazana ngikhuluma ngezinto ezenziwa indaba ezitha njengoba namhlanje ezolanda abantu bakubo baqala kanjani imbuzi yokuqala ulalisise kahle yokuqala eyokuthuma uShembe siyakuthuma thumekile sicela ungene ngotshani bethuna wehle udlule kubaba babomkhulu ukhokho uzizukulwane sokuqala sika khokho wehambe zonke izizukulwane uzofika esizukulwaneni sokuqala esaphambi kwendleleni yazi khona into engiyifundile la ngenxa yabantu ingane uyibona ingane igulelwa imndeni yabo okhokho babo bese kuthiwa hawu bacela abashumayeli sifike silalele ukukhuluma umuntu la masimbuza ukuthi wena owesingakade ngizulwane sesithathu thina sicabanga ukuthi usho ukuthini kanti usho ekudabukweni kwezizukulwane uthi yena izulwane sesithathu okuchaza ukuthi izulwane sokuqala laba abokuqala abaphemba isibongo kuze lolandela yena izulwane sesithathu mawuthi uyabheka uyambuza abali ukuthi ngeminyaka yawo 20 hayi 2020 ngonyaka yawo 20 ni into yanini le abantu ekufanele ngaba basawona ngisho umlotha kodwa basaphefumula uShembe uyabavusa ekhaya emphefumulo imbuzi yokuqala kube isibhuzazana kungani kutuseka isibhuzazana ingoba uShembe akazenzi lutho lezi imbuzi zesintu uyayifuya ngesikhathi izalana kuzalana izizukulwane nawe uyazi ekhaya ukukhomba ukuthi uyabona le ebona le yasasibhuzazana lezi izizukulwane zakhe lezi ukhomba imbuzi zazala lezi sasibhuzazana nakhona ke uShembe mayebekile eyifuyile sizalana izizukulwane ngezizukulwane bese kwazi ukukhaveka amacala ezizukulwane ngezizukulwane nawe kuthiwa bongani uJehova Manasetha kanye nezizukulwane amen angibhekele incwadi kaJobe 8:8 uyifunde mase uyitholile ungangilindi ngizoma mase uyifundile mase uyitholile ngizobe ngiqhubeka nokukhuluma ngoba ngijaha ukufinca ngiqede bantwana bahle basezulwini leyo mbuzo yokuqala kuwo wonke umuntu okuthuma uShembe abuthi isizukulwane ufakaziwe abantu bebekhulula bathi kufanele siqale nithumele uShembe asibuthe sonke nalabo ababele uzobabutha uma kukhona abasulo emndenini bazoyiqhamukela nje bathi sekhuluma lenhla isuthu nje izwela ade khuluma ukusho abantu abazange babutheke labo ngoba basulo emndenini khona abantu abasulo emndenini ababenza kabi
funda ba Ncwadi kaJobe 8:8 khumbula izizukulwane uthi ushemba kukhunjula izizukulwane ake ubuze isizukulwane saphambili uthi ushemba kubuze izizukulwane zaphambili hayi lezi uqinise lezo zizukulwane ngaphambili bese uyafunisisa futhi oyise bazo hayi ukhokho nokuyise kakhokho nokhokho kakhokho hayi ingane zayizo funisisa koyise bazo bangaphambili ngoba thina singabayizolo yabo labo khokho esibenzele ihlango esuke sigiya sithi sengenzele hayi sengisebenzile sengenzele ukhokho ingane zayizolo uyazi bakhona abantu abawokhokho lapha phakathi kwethu awubasaba abantu akulona phela ihlazo makuthiwa ukhokho yabona ingane ezalo umzukulu wena usaphila kusena ingane yakho umzukulu esezele ingane usukhokho wena mkhokheli ngalapho ukhokhokazi bakhona kokhokho abantu esaphila nabo ake sithi ke lawo khokho abantu abagangayo bambathe ingubo emhlophe nje kanti bayiziganga banamakhutshwa banamakubalana abo unyaze lakho lo ngathi ushemba kathakwa washo kanje khona abathaka ushembe ngamakhubalanyana abo uthi akathaka ushembe uma ke lawo bantwana mabefa nijabulele nithi nenza ihlangu zabo ziyafika ihlangu emndenini ongaphambili busekile lo msebenzi cha imbuzi yesibili lungile baba inkosi kubusisa imbuzi yesibili mase nibaqoqile sengitshela wena mne wethu othi nayilethe imbuzi yokuqala kodwa manje senibona amathize phela abathuliwe labo bantu abageziwe khona izangoma nenyanga nabakhunkulu nabacwini nabaloyi nababenza khona kuthiwa yini amagedla khona amagedla phakathi nogombela bonke bakhona labantu babizwa ngamagama abo amahle ongazona ukuthi umdlalo webhola labo bantu abayekisiwe lezo yithika ngale kwethuna ukuthi baba bakhunkulu baba bathakathi kudingeka inkomo yabo ukuthi ushemba bagezwe bathule leyo mthwalo imbuzi yesibili eyesithathu abantwana abanempi yabo abangazange balibona ilanga bazalwanga uthi ushembe lawo bantwana bayingozi mabengazange baze banake bawelisa amazibuko ukuthi nabo bavunywe benzela amazibuko ukuthi bazalwe lawo bantwana banakwe bese beyohlala kulamathongo imbuzi yabo nkosi abantwana abaphuphuma bachithwa balahla bakhushula benziwe intelezi benziwe imkhovu benziwa amahlwile nkosi nembungu yabo nkosi bathatha benziwa izilwane benziwa nkosi abalozi benziwa yonke imkhuba yobumnyama yasesihogweni siyacela shembu baphehla badala kabusha benza abantu imbuzi yesithathu le eyesine bona lawo bantwana nkosi sicela bathola amalungelo okuba abantu ngokuthi babelethiswe ngokusemthethweni uzile kuthwana ubelethiswa kengane ushembe ukwazi ukubelethisa ingane zasendulo akekho umuntu ophilayo ngabelethisa abantu basemandulo ushembe kuphela ukwazi ukubabelethisa laba abaphilayo abanikwe ushembe ukuthi abawenze lo msebenzi bangabelethisa umakoti wami nje kuphela okhona ophilayo kodwa ongale kwethuna ayeke bambelethise manje kakusizi ukuthi ngibelethise umakoti wami kunohide lochungechunge lezingane ezahushula emandulo nezaphuphuma emandulo ezinganakiwe eyesini imbuzi eyababelethisi eyesihlanu yokubacelela intethelelo abone emndenini abone ezweni abone amakhosi abone umvelinqanga ezinye sezingavezwa yibona ngoba bebona ububanzi kokululeka kwamacala abawenza emhlabeni bese bevela uNkulunkulu mayethandile ukubathuma phakathi kwethu mayibonga inkosi amen uma kungamakhosi njengabo nje omacingwane kuyakhula kubona kufuneka inkomo ngaphezulu yamakhosi amakhosi ona kakhulu emhlabeni ngoba noma ngonanga wona kodwa konke icala lithola amakhosi ngiyamkhumbula ukhokho wami efika kubantwana undlela uthi utshela umfana lokuthi bonke labantu ayithi sobangenisile lapha ekhaya ngifike ngabakhipha ngomkhonto bonke ngoba mina ngabhubha emandulo thina zalwa izimpi ngaphambi kwadingana uthi uyalibona utshela umakoti uthi alibona leliwisi engiyangiliphatha mangiya konkosi sibiziwe konkosi leli lona bengiphohloza ngalabantu uthi lo mfana lo othi uganile unenxeba elimbi kabukabi kwakuyinxeba lami abangijuqa ngalo ngempela ke ngise umfanyana nje ingane mayisakhula iyashawa nje abanomzana mayibhedwa kodwa mina ngishaye ngathi ngishawa indoda endala bangifaka umkhonto enkomo ngangakabi nalabantwana uNkulunkulu wangiphephisa nje inyanga yezulu ngoba ngakwazi ukuthola abantwana kodwa ngafaka umkhonto endaweni embi ijuntshwa ila ngijuqala abantu ekuthiwa oqonda niyabazi abantu ekuthiwa oqonda
babebezani bakuthatha bakubeka egroundini esenta bakuphahlaza ngamawisa bakuphahlaza bakufaka imkhonto bakushiye nje engathi ibhola bakubeka egroundini nje la kwamasho bakubeka egroundini ubulawe kanjalo abantu abaningi abafunde la nabakhulele la bayakwazi lokho nami bangibeke esenta la ngivikele inyanga yezulu bawufaka umkhonto endaweni ezimbi kodwa angikhubazekile ngiyaphila nje futhi insizwe esigidana ziyazi uShembe wakuphebeza uthi leli nxeba umtshela ukuthi wakelama bangijuqa ngalo mina nginali icala mina thina sasibulala abantu kanzima kodwa sasijuntshwa amakhosi kusho ukhokho wami uNdlela sasijuntshwa amakhosi icala lithola amakhosi thina sasihlonipha sasilalela ilizwi likaNdaba Ezitha mayithi uNdaba Ezitha ngiyayiphaka manje impi uthi thina sasithi bayethe enkosi balethe enkosi babethefula abantu basendulo phela leli gama elithi bayethe lalisukela la bayethe enkosi babedla into lezi bathi balethe enkosi bathi beqedwe impi ngalabe bethi balethe abanye futhi inkosi sijinikeze abanye sobahlasela balethe enkosi kwaze kuthiwa bayethe balethe enkosi uthi thina sinalo icala lithwala uNdaba Ezitha amakhosi ke uma kuyisibongo esinamakhosi esinobukhosi kini azinto kufuneka inkomo yamakhosi nenkomo yamabutho uNdaba Ezitha wayikhipha nangu phambi kwethu ufakazi bakhipha inkomo yamakhosi bakhipha yamabutho namanje ekhaya nje babekulanda umndeni nje khona inkomo yamabutho nenkomo yamakhosi okungidabukisayo uNdaba Ezitha ngasasicelile ukuthi mayisezolanda imndeni engathi angaphatha noma yinduna noma abakhuzi bamabutho kodwa ke ngiyabona sengathi nasi umndeni wakubo ngemuva khona ke into abathumbi ngesikhathi bezosithumba la ezweni lakithi bomacingwane ngiyacabanga ukuthi abakini Ndaba Ezitha angithi bona omacingwane boNdaba Ezitha boNdaba Ezitha ngibingelela nina abathumbi benza into ezimbi bathi mabesithumba base beguqula into yasezulwini bathi into yasemhlabeni bathi inkosi siyakholwa amakholwa lawo kodwa nayi inkosi Ndaba Ezitha nayi inkosi bomacingwane yanidlula yona igqoka imvunulo yakobantu nina kodwa niqoka ingubo zani zeyiboshwa lezi niqokile ingubo zesono lezi siyiqokile amabhuluko namajacket nayo yonke into ingubo zesono abantu balekulize babembathi ikhumba uNdaba Ezitha ufake ikhumba ngiyacabanga ukuthi phakathi kwenu khona noma lamabutho lamabutho azolandwa azobe ekhepuzela ngebhishu afa ekhepuzela ngebhishu amen ngibhekise kinini bomacingwane ukuthi nishiye imvunulo yeni leni iphatha manje emidlalweni mhlawumbe makuzofika uphuza ushukela nje ngasekhaya niyabhinca kodwa mase kuzothiwa kuzwa uNkulunkulu anibhinca niyaphambanisa uNkulunkulu uyena obhincelayo hayi abantu bomhlaba amen bekufanele ngabe nifake zona le mvunulo yeni namambaya yenu namambatha eni yonke into kodwa nibezana nathatha ingubo zoyani fan Rebik angitsheli njalo abakamacingwane ngitshela nabo abakini nawe kusasa abakini ubatshela ukuthi babhince ngoba labantu abazolanda la kulandwa amakhosi ayizola igqoka amasudi kuzolanda amakhosi ayengayazi ingubo yesono ayibhinqa amabheshu namabutho ayibhinqa amabheshu boNdaba Ezitha njoba nihamba nenkosi azini ukuthi emzini yenu sekufanele manje mali ingekho ibheshu libe khona niyezwa boNdaba Ezitha ngikhuluma ngomusa bobaba ngiyaniphathisa ngoba iphilisi lele ngininika lona ngoba laba abantu abazolandwa la abantu ababengazi ukuthi ingane ayihloniphi nilande amabutho nilande odokotela lapha ekhaya uShemba sebagezile obakhuqula insila sekungabantu akusebona ilwane anisalandile abantu abanemkhofu anisalandile abantu abathi banabafana bebezela isiqoqo seyinsizwa kodwa umuntu abuye akhanda udikolo shada abafana nilanda abantu basezulwini ngiyazi ukuthi phakathi kwenu bomacingwana ngitshela omacingwana ngitshela nawe wena kini bukhona ubukhosi futhi ukudlulisa ekhaya ngiyazi ukuthi ke kuthiwa isiko utshwala bona isiko utshwala ibona ijiki lazojika imqondo amadoda alelizwe ukuthi awabe abantu besilisa umuntu mayidaka utshwala uphendwa waba umuntu wesilisa uya-understanda ngoba uthi noma eseganga unkosikazi kuthiwa ubaba understanda phela abesesaba ubaba uqinisa umthetho indoda nomuntu wesilisa into ehlukene umuntu wesilisa i-gentleman
I-gentleman ilalela yonke into kanti indoda umuntu ohlambulukile okhuza okubi ekhaya athi hayi bantu bami ngingakwenzi lokho kuzobaleka obaba nobamkhulu umveni nqangi umuntu wesilisa akayenzi lento ngoba wazi ukuthi uyothi uyaphoxa ubaba kanama amenazi libulewe ke ikona ka amamenazi izwe lakithi namhlanje kunjalo ithi athi umzukulu wakho umshana azalele ekhaya bese kuthiwa baba le ndaba esokuxoxela sicela ukuthi ube namamenazi ungabhavumuli uthi uxoxela nje libe sebekukhungile ngegama elithi amamenazi futhi wena baba uyi-gentleman umuntu ofehamba bona athi awuyikhothenge leli sefile lo muntu alisekho-ke ithongo ngithi-ke bomacingwane kuphambukekile bekufanele nithathe imvunulo yeni leni eniyibhinca mani emdlalweni noma niyemcimbini ngasekhaya bekufanele ngabe nikhephuzela ngayo ngoba nizolanda onkulunkulu benu omacingwane mayibonge Nkosi phela uNkulunkulu wokuqala wakho abakwenu oyihlo noyihlo omkhulu namakhosi uNkulunkulu wezulu nomhlaba unyaza amen ndaba ezitha sengathi ke ungathi mawuhlaba umkhosi bezwe bandle sikakhulu abasendlunkulu ukuthi odadewethu laba abangaza abalahlekelwa umntombi boniswa omajiya abangaganile isitwaba noma isikhakha ayikhulume nje ngesizulu esiqojeme isikhakha sigqokwa umlobokazi umuntu olotsholiwe wancanywa wayeseyocanguza wagana uyena ke ogqoka isitwaba mayise ngoduso kuthiwe isikhakhane esincane mayise ganile waqolisa kuthi ugqoka isikhakha isitwaba manje odadewethu labe sibonisile madoda esibuye sibathuke sithi bawonondinda kanti thina esenze esibangcolisile wase bazwela ushembe wathi ke bantu abami ngoba nisezona intombi sekufanele nithatheke ninamathawula ngizowaphendula amathawula abe yikhakhana zenu kufanele niphince wona emakhaya mayibonge Nkosi hayi nithuleni ngifuna ukuza odadewethu bayeza mayibonge Nkosi uyabona moyibambe kanjalo ekhaya kini hawe usheshe uthole umendo ngoba uhloniphe obaba nobamkhulu bakho uyatshengisa ukuthi wehlelwa ingozi wakhohliswa umajiya eqhamuka nemoto ayiharishile asemsebenzini wathi uyayibona imoto yami kuzobe yakho baby wase uyalutheka kanti udlala imbamba nje umajiya uboleka imoto kamngani wakhe ezokhandwa wakhohlisa wayesekulahlisa wavula izibaya zoyihlo omkhulu wawungcolisa umuzi ushembe usethi ngoba seningibonile abantu abami nakhethi inkosi thathana amathawula ke niwafane ngaphansi ngaphambi nifake iketi lapha kandaba ezitha njengoba kuyokwenza umcimbi bonke odadewethu intombi zentethelelo kufanele kwenza isiqiniseko sokuthi bambatha amathawula ngaphambi kokuthi bambathe iketi zabo nabo zikhakhana bayinikezwe umveli nqangu ukuze kuhlonipheke umcimbi mayibonge Nkosi amen ngoba phakathi kwalabantu abazolandwa kuzolandwa izinhle ezintathu ezine kuzolandwa amakhosi nondlunkulu nenzalo yabo kulandwa intombi kulandwe izinsizwa bese kulandwa namabutho lapha uJamengweni khona abantwana abehlelwa yishwa abahamba bengasezona intombi bamelelwa yini nake ekhaya nina bodadweni ngesikhathi nifaka amathawula nabo bayakwazi ukumukeleka ekhaya bangene angisazi ukuthi liphi isonto lamba abamawuzongikhumbuza baba Stan mangaphazama amathatha amabili kwafika abantu labelethe inkomo nembuzi angisho ukuthi kuba njalo nakini ungazi ushaya uvalo kwathi abazocela intethelelo umndeni usulandiwe kodwa amaviyo ngamaviyo eintombi zentethelelo zakuba amantombazana azange angene ngoba izingane zalapho zayibutshuzela nje zingafakile amathawula kwenza umcimbi nje azowafakile kwase kubukwa lezi zingane zaxoshwa ezayisuka ekhaya emphefumulo ezingale ekufeni ziphuma nemndeni lapha ekhaya ziye ekhaya zafike lezi intombi ezibamelele abaphilayo zazingafakile amathawula ikhaya emphefumulo iyahlupha ngoba liza nemithetho esingayazi yasekuphakameni imithetho yasekuphakameni imithetho yasezulwini amen lemithetho ekhulunywayo yasezulwini amen simelela abantu abafuna ukungena ezulwini lomndeni abangenanga ezulwini lomndeni ngoba baphula leyo mthetho
uNdabezitha ke sengathi ngathi mayikhuluma zimlalele bamlalele odadewabo ayikho into azoyenza mabephuma ngale bephutshuka phakathi kwemini kodwa obekhulumile ukuthi bodadewethu mbathana amathawula nomatshelo ondlunkulu babatshele omama bayahlupha ke nabo Nkosi yami ngifuna ukubaceba phambi kwakho Ndabezitha ngoba ubesanabona kahle ngeke saphathelwa ishwema mayizotshela ingane yakhe ukuthi ayifake ithawula abone ukuthi ngeke isamphathele ishwema cha ncama qoma ukuthi angakunikeza ishwema kodwa uqoma umthetho ngoba phela bayakubona labo gane bonke awakamtsheli uDumazile uyesaba ubalekela ukuthi ngeke samthengela ishwema nelento ishwama nangeyazi induku uyayibiza kahle ngegama lamandi ishwama noma iKFC ngcono angangakuthengela iKFC kodwa mtshela umthetho ngoba uzofa bafe bakubuza bathi ingane iphambiso uwe awungatsheli iqiniso bakhokhela icala leni kwelelo ngeke vele ngucela uamen bakhokhela akekho umuntu ovuma ukushawa yezwa kuvuma udadewethu abavuma bakhokhela amacala endawo bakhokhele kufanele walungise nitshele umama bayitshele ingane anifuni ukuvuma nizothi uma nje ukhuluma into ezingamfanele la ekhaya emphefumulo ukukhulunywa izinto zaye zonke izinhla ngoba abantu baboshiwe ethuneni bahluphekile Ndabezitha ke njengoba kuyokwenziwa lo mcimbi sinethemba ukuthi bacelile ekhaya ukuthi endlini zangasenhla ngoba uyinkosi siyazi ukuthi mawuyinkosi kuzobe ngena ngisho nesibongo sakaMajiya esingenandaba ukuthi nina nenzele umsebenzi ngoshembe so nesazi ukuthi nje siya konkosi ufike sidakwe baze basha bayi bathawu lapha kaNdabezitha awusidakwa siyinyela ungavuma abantu bazonyela umuzi wakini Ndabezitha bazongcolisa igceke kodwa ke sinethemba Ndabezitha ngoba uyindoda saxoxa kakhulu ukuthi ikhona izindlu ozobabeka kuzo abantu abanjalo hayi endlini yangasenhla ningambhokeli bobaba nithi hayi ubaba omkhulu ucijimpi la wayilifaka lapha cha ayikho into enjalo akukaze kuthi uMancintshana uyisiko kwakuyijiki lokujika imiqondo yabantu nje uMancingwane njoba namhlanje ijiki seliphuzwa omama balahla imendo yabo ukhona omama ababoshiwe bocingane ethuneni ukuthi bathi bebambe kahle umendo babo kwase kufika leli siko lokuthi ukhona ukhezo lo mama nabo kuthiwa baqhabule wadaka ngathi utshwala buhlula indoda osimama obanjani badaka behlela kwenye indawo washiya umendo wakhe umama boshiwe namhlanje uqotha ingane uyizalisele ekhaya manje uthi akanakiwe uyazi nawe ekhaya ingane izale uzuxake lezi ingane zenziwa yini zingiphoxe nje hayi nasalukwazi asikho emndenini sithi umthwala kazethula ke ngiwenze lo muzi ungcole ngoba nami ngixoshiwe phela abantu mabengahleli noNkulunkulu bebhatshela ethuneni benza imikhuba eyamahlazo abanendaba futhi bathi siyawalaya uShembeke usebagezile lawo bantu abanjalo abacelela intethelelo ubangenisa emndenini asingawungcolisi kumuzi babo ngoba abangena emzini ongcolile abangena emzini okusagaya utshwala abangena emzini ongena inyanga nesangoma Majiya okusangena imithi kuyo mase bephuma ekhaya emphefumulo ngoba sekungabantu basezulwini mayibonga Nkosi isihlabelelo sika 2:14 sisho njalo ngithi verse lesibili lithi ngiyacela ungibuyisele ebuhleni engangiyibona sebebuyisele ebuhleni ababeyibona bengakazalwa bese ngabantwana oMacingwane ngicela ke nibambisane noNdabezitha mayecela nimlekelele ikhona indawo nginethemba washo uNdabezitha ikhona indawo ayibekile uthi lapha ke abesizwe nabomndeni abasathanda ukuhabula bayoya khona kodwa hayi endlini zangasenhla Ndabezitha ulungile mayibithole ngesiso kwabo lokho kodwa niphasobe nina kaMacingwane angitshela bakaMacingwane ngicela bakithi nawe amen uyabona umndeni mangakagezwa idakwa zakithi nezakini ziphuza ngawe wena uphenduka imbiza yabo uyazi abantu abadaka kanjalo ngisho kwabhlungu eweletsheni uyahuzuka nje akafa akalimala akaphazamiseki ngoba baphuza ngaye bamlondela ukuthi kusasa aphinde futhi adakwe bathola ukuphuza kodwa umndeni uShembe mayise ugezile wena uqhubeka nokudakwa utshwala uyomuhluzeka ngoba lo muntu obehleli kwena usesukile akasakufuni wena ukhutshwa nje igabade oshayise kuphuzuka amazinyo akasekho lo muntu obekusekela uthi hayi ngimsekele ngoba lamazinyo ngifuna ukuthi ahle ngayo inyama mase edakiwe khona kuzodla thina badla ngathi phela benze imikhuba ngathi manje bageziwe basayingeni leyo nto uyowawedwa yeke utshwala akasekho lo muntu owayephuza utshwala ngawo ugeziwe manje unyazi hayi phela ngincokola uShembe bagezwe ngempela amen hayi uma ufuna ukwazi lokho ambuze emsamkini
asazi kumsamo mawungekho abantu behlele esikhotheni bethwetshuliwe bethunjiwe uyobalanda nini lento ekseni ngeke ngayisikaza yokuthi kuyingozi kabi ukugijima uhlaba ungazi abantu bakuphi kanti abantu mhlambe kade baboshwa ubaba omncane noma umkhulu omdala wabathumba wabenza imikhovu yabo wenza izifungo ngabo wena ubhizi ukubahlabela imbuzi cha abantu abangahlatshela imbuzi mase uzwile ngoshembe nekhala emphefumulo thumela ushembe eqala kulandele bona amen abadilize yonke lento ushembe uyakwazi ukuhlwitha umuntu othwetshile uyamhlwithe unyazi lwezulu yakwazi ukulanda umuntu omiswe emaweni washalela ngempikile zemkhovu ovuswa ngoba kuthiwa nje akahamba uthakathe endaweni ethiza abuya bona khona abantu ababekhuluma la ekhala emphefumulo simamani bethi thina sesikhathele selene ekukhala sesikhathele ukubulala abantu siyavuswa sithunge kuthiwa samzobulala abantu siqeda imizi yamadoda bakhona abantu abanjalo nakini bakhona manje ujaha ukuhlaba inkomo nezimbuzi njoba kuyoshaya uDisemba nje wenzela ubaba wenzela abantu abathunjiwe uzokhuluphalisa lezi zilwane lezi ezigcwele ekhaya ushembe uze nendaba enhle emhlabeni uthi akuzogezwa abantu qala baphume ekuhluphekeni mayibonga inkosi uyazi ukuthi unyazi lwezulu ngeke lithathe umbhobho lithi mina ngiyakwazi ukukhipha abantu abathwetshile ngeke ulizwe lisho njalo ngeke ingani angithi unyazi lwezulu thina sihlangana nabantu yabona abantu abakhuluma kuma social media abagxeka unyazi abayisukeli batshelwa yithina ithina sitshela abantu uzosho kanjani kushembe uthi ngiyakwenza la ekhala emphefumulo thina siyakwazi ukuthi uyakwenza amen amen pha usho ngani eparadise ngeke aza kusho nje ingani zothi uyayikhukhumeza uke wasikaza nje ukuthi asivezele imfihlo wathi uNkulunkulu sonke samgxeka sathi ukusholana ukuthi uNkulunkulu ukhona uNkulunkulu kanti uNkulunkulu ufana benjani mangase qhamuka inje ndiza phezulu ethi uNkulunkulu abantu abamnyama ezala singashayiswa imoto sibaleka izowela lapha phakathi kwethu makubuzwa kuthiwa nize nibe yigogo nje benibalekana hayi besibalela inja iyenzeni iqhamuka indize yathi uNkulunkulu abantu kanti kunanga nifuna benjani nina ingane nimfuni maye umuntu efana nani niyamphika hayi kodwa ukusholana ukuthi uNkulunkulu fanele athini ngoba uyena masingavumi ke thina laba abantu abaphila egazini lethu bayabazi ukuthi uNkulunkulu futhi bona abavumi njengaba banqukuzisa amakhanda ethuneni bathi hey uqinisile lo mfana siyamazi unyazi uNkulunkulu thina ke la ekhala emphefumulo siyakwazi lokho asifundiseli ngakho nawe ungafuniseli mazi ukuthi ushembe uNkulunkulu ngisho kunina ke abantwana abahle basezulwini enifikile eniqala ukufika ukuthi inkomo ekufanele niqale ngazo yizo lezo kodwa ushemba akafuna imbuzi ningazi ngakhohlwa lo akafuna inkomo akafuna lutho ufuna inhliziyo yakhe ephelele enikwenzayo ehlanganisana inhliziyo zeni ziqale zibumbane uzwile ngesonto elidlule uthi utheni omunye uthi the unyazi vele lo ngayilethanga imbuzi yesihlanu ithine singavumanga ukuthi ayilethe ngoba belethe imbuzi kanti uthwele asikwazi ukugeza abantu bakini ngembuzi yabantu abacebe ngokuthwala nikhulumbe nikhona la ekhuluma ngesonto elidlule wena nje mnewethu kade ukhuluma la uthi uyabatshela bezwa hayi mose ubatshele kaze kabi kabili okwesithathu uqhubeka ungabalindi bayokufica ngendlela kodwa engikwazi ukuthi ushembe uzothatha nalamadlozi ahleli kubona azowageza asale yedwa lo yamuzwa sethi uyazi kodwa mfowethu ukhuluma kahle wena mina sengimzwile uMaji uthi uthini cha nawe ubukhuluma lento esho uMaji ukuthi ubeqhwakelwe idlozi elisibuze ninenkani wena usugujimileke wathi shembe ngicela ubabuthe bonke uzobutha nalo leli hleli kuyena wena usumsizile musu lokumgxeka uthi mubi akafuni njani khohlwa yiloko mayise kulandela mkone wenze ngazuthi wenze ngathi akaza phike ngoba le ndaba lapha ekhaya kuyona yakwina kuyona eyesiqonga sakhe eyomndeni eyizukulwane ngeyizukulwane bayanxuswa abantu Nkosi yami abantu baye batshele ukuthi mase uqalile ukunikelela umndeni wakho ake nithi xhinti ukwenza imisebenzi ukuchitha igazi hawo abantu hayi bayasilwisa sigcina sesivuma ukuthi hayi kulungile hayi kulungile ushembe akakhuluma kaningi ngikhuluma kube kanye ushembe into asitshela yona ke siyeke ukuyikhuluma kodwa mase uzeqela wena uyakushemba uthi baba manje lapha ekhala emphefumulo bathi asingahlaba uzothi ushemba hayi Nkosi kubuze ihlaba uthi akathini ushembe ngoba useyibonile inhliziyo uze kushembe nje ngoba ufuna ukuthi ushembe avumelane nalento oyicabangayo uhlaba kanjani labo khokho bakhe ekukhulunywa ngabo abafele emandulo ababoshwe etshele
wena uzohlabela ingane encane ehlaza ukhokho wezizukulwane sakuthangi laba basemandulo bona abangazange banakwe abangazange bahlatshelwe izwi naye lo othi uyamhlabela mhlawumbe wabula wayibona senifuna ukumhlabela manje hayi ngeke kulunge thina la ekhaya besazi njalo ngo-August kuyahlatshwa hayi naqala indaba sekhala emphefumulo manje niyasonisa futhi ngeke singabugayi utshwala cha siphoqa ukuthi ningabugayi utshwala asisho futhi ningahlabi kodwa besinikeza imiyalezo nezimiso nezinkambiso ukuthi mase niqalile bantwana benkosi nathi nifuna ukuthetha amacala namthumela ushembu uyathumeka uzoya kunilandela impande yokufa alanda isikhokho sethongo lakini ekuyilona elidala ukufa lizokhuqula insila simlinde ushembe ngoba labantu abasemandulo ababa baningi futhi bangangeyinwele zekhanda lakho uwedwa uhlanganise zikamfowenu uhlanganise zikadadewenu uhlanganise zikababa wakhe babumncane awucabanga ukuthi banganani lawo bantu abazolanda ushembe usufuna wena ngenyanga eziyisithupha nje sithiwa sekuqediwe ujaheli phela kuthwalwa la ekhaya emphefumulo akushiwo njengoba kuzogeza abantu sizoba namathaveni cha ulungisela abantu ukuthi badlule baye kwelamathongo ezulwini ukuze nawe makufika isikhathi sokuthi ugoduka bafica abantu behleli nomveli nqange bese sizwe sibencwaba ezweni kuhlambuluka ezweni buka namhlanje angisazi ukuthi iminyaka mingaki kuthiwa izwe likumuntu omnyama ukhona umuntu ongaphakamisa isandla athi ngempela izwe seliphethwe umuntu omnyama njengoba sihlupheka nje sibole kanje singenalutho liyahleka ithongo lithi hehe soke sibone ukuthi amafutha bazowadla yini namase inkomo zethu bazowadla ngoba safa thina singafuni nezinkomo amaqhabanswana ezo esibulala ngezibhamu asivumanga ashiya sidindilizile sadliwa impethu nentuthwane bathi bona bazowadla ngeke uzokubona bazathi bancamela balande eIndia besana India silivotele livesana libo supervisor umsebenzi lisiphathe sonke sekuzokalanda abafowethu laba esabashiya enhla neAfrika ibona bacebile manje amasulumane nabelungu bathathe bona base bemaska ngabo la eThekwini bona baphethe inkampani emaThekwini abelungu bacashe ngemuva khona lento ekuthiwa ngazi ngisiphi isifundo sayo ngayizwa kancane ababizwa ukuthiwa i-anonymous partner uphathi ongabonakala ocashile kufrantwe ngumajiya abafowethu laba sibabiza ngamakwerekwere acebile ngemuva kwabo khona amasulumane khona belungu babonile phela usenizingovolo hayi ngoba kuyibona belungu sidayiswa yona imphefumulo abazali bethu mhlazane salalela ushembe samlandela ngemuva ushembe walikhuxula ithongo lonke lasemandulo izwe liyobuya libencwaba bese kubuya amafutha ezwe lethu mayibonga Nkosi nokunotha kwezwe lethu kuhlale kuthini uthi yabona manje siphethwa baqumbile imqala mngaka manje sebebona ukuthi ayikho into abazoyenza abababuyisa belungu badle nabo futhi ngoba bahluleka ukuyilungisa lento boze baye kushembe ngeqiniso hayi ke lamavuti thina akasikhohlwe ibone thina silungise imndeni yethu ngoba imndeni yethu iyona eyophilisa thina mayibonga Nkosi bayacelwa abantu ukuthi mase bengenisi wethu umushembe abathi kuma kancane Nkosi yami kodwa zikhona izinto ezingamekeleki uma ekhaya seningenisa imndeni ekhala emphefumulo nalethi inkomo nezimbuzi umndeni ungakakhiyi ushembe ngakawukhululi kanti senidla inkomo zabantu shuthi senilotsholele niyabuya nize ekhala emphefumulo nifike nikuthule lokukhuluma bese siyoniguqisa phambi kwekhala emphefumulo sicela unyazi lwezulu linicelela imndeni nibike lokuthi khona umcimbi nifuna ukwenza ukuthi nilungisele intombazane iyogana ngoba senadla inkomo ushembe uzobe sekhipha ithimba labantu bakini abazokongamela lowo mcimbi mase kuqediwe nibuye nibabuyise ngoba abakakhishwa ngokusemthethweni mayibonga Nkosi ushembe uyabaza abantu abazokwazi ukumela umcimbi wakini hayi ukuthi kwenziwe umcimbi ekhaya ngisuke nezibozi ezaxoshwa abathakathi bangene nezidakwa kini nithi niqede ukwenza umcimbi kube nithakathana nibe nixabana nibe nigwazana kanti ngene wonke umuntu owaxoshwe emndenini la ekhala emphefumulo ayisebabuthile ushembe akabadedeli abantu abasenezono namacala mayibonga Nkosi udedela abalungile ngokusemthethweni bawungamela lo mcimbi uma kungena inkomo egcekeni sekufanele nikhiphe ingane yogana noma senakhipha inkomo abasemzini bathi sicela unilethele ingane ingazigcine yona lapha ekhaya kuyeziwa kuzocela mayibonga Nkosi noma kushoniwe kuyaziwa ukuthi makushoniwe kufanele kube khona imbuzi yokuthi lo muntu abike ukuthi akasekho ngakuthina le mbuzi kuthiwa izandla ngeke ngiboneke manje kusuka abantu beyiqokela amasudu akaza abambe ngisho ifosholo abesethi ngiyogeza ngomswane sogeza izandla ingakho abantu bephuphile bahambe begeza ngemswane yakweminye imizi awugezi ngomswane komunye umuzi
Le mbuzo ekuthiwe yezandla eyokuthi amalungu omndeni abebambe umzimba walomuntu emkhipha emmukisela kwelamathongo ukuthi mmukeleni akasekho ngakithi bese ke besula izandla ke ngomswane nangenyongo bese ibekwa lapha mabengena egcekeni ngoba abanye bazobe bengasekho mase kwenziwa ihlambo lapho kwenziwa lo mcimbi bese kukhunyulwa ingane ke idwede kuthiwa kukhunyulwa idwede kodwa ukukhulula kweingane ngoba ingane ayikwazi ukuzila fanele ikhulule ingane ziyodlala bese kuyamiwa kulinda umndeni ukuthi ulandwe ngoba phakathi kwalomndeni khona abafa emandulo abangazange baze balandwe abangazange benzelwe ihlamba abangakhushulwanga lokho abathi ukubuyisa akekho ozothanda ukuthi wehluliwe wena olungileyo qoma ukuthula ngoba kugcinwa sekungasakhulunywa ngokulunga sebesebenzisa izwi lomubi lika Lucifer ezethi ungangibhedeli unibambe lingashoni akuselone lokulunga lelo gama ngoba akali yena nje manje ukubamba engashoni uyosithela ngaphansi kombhede lapha nasemakhosombeni avuke sevuka nombamba noshaya omethwi umvelinqanga unyazi lwezulu uthi isidala esingumuntu uma sifuna ukuvika isithixo solaka lonya lomubi ukuthi singamngeni akadeda ahambe masinyane awushiye lo mhlangano osewunengxokozelo oshisayo ayophumula kude aphuza amanzi abandayo apholisa umzimba wakhe ehlise negwebu ngoba ushembe umoya engcwele akahlala emzimbeni ovuthulaka amen mongase ubambe lokho hayi uyokhula nomuzi kayihlo bayokusaba khona ngekushiyo ukuthi wawiva kumfundisi bakho hey musifamnane hey ugwema izinto ezangena okhokho bakho nase lokugcina isihloko ngicela ukukhuluma ngazo bese nyama ukuzithiba nokuzithoba akusho ukuthi uyivaka uma uyithiba uyithoba ushembe unyazi lwezulu uthi isidalo esingumuntu kumele sibe nokuqonda ukuthi isidalo esingumuntu empilweni yaso siba nobuqotho nobuthakathaka umuntu unezinto embili ekudaleni kwakhe ubuqotho nobuthakathaka akekho namunye oyisidalo esingumuntu ophelele kwaphela nje akekho umuntu ophelele lokho kwenziwa umvelinqanga khona abantu bezozwana basizane babambisane uma besaphila kuleli lengabantu angeke uzazi zonke izinto iphutha ke lenzeka kuthina ke la eNazaretha ngoba sazi konke sigcine ke sewuthatha nento ongaphiwanga yona ushembe umvelinqanga wabadala abantu uthi kube khona okusala ukuthi ukwazi bese usiza umakhelwane wakho senizozwana ke nithandane bese niba ilento abathi team kwenza umvelinqange ukuthi abantu bangapheleli incamashi khona bezozwana basizane babambisane uma besaphila kuleli lizwe lengabantu umvelinqange unyazi lwezulu uthi isidalo esingumuntu kumele abe nokuqonda ukuthi asikho isidalo esingumuntu esibi kwaphela nje futhi akekho nolunge kwaphelela nje ngakho konke nowazi konke nohamba kulelizwe lengabantu akekho umuntu owazi konke unyazi lwezulu uthi isidalo esingumuntu asiqonda ukuthi okwenza umuntu abe isidalo esingcono emhlabeni kunazo zonke isidalo njengezilwane kungoba umuntu waphiwa umvelinqange ukwazi ukwehlukanisa okuhle nokubi wena ufana nenkomo ufana nenja wena uphiwa ukwazi ukuhlukanisa okulungileyo nokungalungile umuntu wehluke ngaloko ezilwaneni uyakwazi ukuhlukanisa okuhle nokubi uma isidalo esingumuntu senze okuhle siyazi ngoba unembezo uyasitshela kanjalo noma senze okubi siyazi ngoba unembezo uyasitshela umuntu uyabodwa uyantshontsha uyakutshela unembezo lenhliziyo encane kuthiwa lenhliziyo encane iqala utheqe uvalo uthi inyanga yezulu bolalela yona bese isho khuluma kancane uthi ungakwenzi okubi bese iyathula kodwa le nkulu ethi kwenza okubi nalethi kwenza ungakwenzi uthi ushembe ungayilaleli akekho umuntu ongakwazi ukubona useyona umuntu okhubazile ongabona ukuthi useyona nesilwane kanti isidalo esiyisilwane uma sona sikwazi ukwehlukanisa okubi nokuhle njengomuntu isidalo esisilwane asikhulumi asikhuli ngengqondo futhi asinawo amava kanti isidalo esingumuntu sinamava sifunda siqhubezele
nasesizukulwaneni esilandelayo siyafundisa isidala esingumuntu akakuqonda ukuthi okwenza ukuthi umuntu abe isidala esingcono kungoba umuntu uyakwazi ukunciphisa ububi uma inenhliziyo elawulwa umvelinqange mase uyiNazaretha uyakwazi ukuyilawula bese unciphisa izeduko zakho bese kwanda ukulunga ngoba usuke usuzikhethele ukwenza okuhle wakuyeka okubi isilwana asikwazi ukuhlukanisa inja mayilumi lokilumile nje mayikhonkotha lokikhonkotile nje unyazi wezulu uthi isidala esingumuntu akaqonda ukuthi uma uyisidala esingumuntu sinciphisa uba nolaka ukulunga kuyanda mawunciphisa ulaka ukulunga kuyanda uma umuntu elahla amanga kukhula iqiniso enhlizweni yakhe abese ba isidalwa esingumuntu oliqhawe phambi komhlaba naphambi komdali wakhe unyazi lithi umuntu ongumNazaretha akaqonda ukuthi umuntu uyakwazi ukuzakha abesidala esihle phambi komdali ngokusebenza asebenzisa izingxenye zomzimba wakhe akhonza umdali ngenhliziyo ephelele lokho kuyayimpintsha kuyangimpintsha ulaka ukuthi lokheleke enhlizweni yakho nokulwa enhlizweni yakho bese kuncipha ukuthukuthela umphefumulo uphole nempilo ikhululeke nenhlanhla ithola indawo emphefumuleni ongenangxokozelo inhlanhla sinazo njengoba inhliziyo zezinengxokozelo nomona uyanyanywa zonke uyahleba unyazi luthi isidalo esingumuntu akaqonda ukuthi lapha abantu behlala ngokulwa khona njalo kusuke kukhona into abayeswela ukuyenza njengokusebenza umsebenzi wokukhanya kodwa lapho besebenza umsebenzi wokukhanya bayakheka bese bethola ukuthokoza nokwenama emphefumulweni yabo ngoba uShembe oyingcwele usuke ethokozile uma ebona izidalwa zakhe ezingabantu azidalayo zisebenzisa izandla zabo nemizimba yabo ezaphiwa wona uShembe uthi isidala esingumuntu akaqonda ukuthi uma ungumuntu esebenzisa ingxenye zamalunga omzimba wakhe usuke ethandaza ngoba usuke ebonga kumdali wakhe emtshengisa ukuthi lamalunga omzimba wangipha wona ayakwazi ukusebenza njengoba kukhona abanamalunga angaphelele abafisa ukuthi ngabafana nawo namalunga aphelele amen lapha ekhaya emphefumulo kusasa ngizobe sisebenzisa simdumisa ngamalungu okusebenza uma usebenza uzupholile umzimba wakho nenhlanhla uzoyithola mayibonga Nkosi siyacela ukuma la bantwana bahle basezulwini uNkulunkulu wasebuhleni abusise izwi lakhe amen siyacela ukubuyisela umsebenzi kaNkulunkulu ngesihlabelelo samakhulu amabili neshumi nanye 211 ngicela kubashumayela abavunyelwe umoya ozosihola ubaba umshumayeli oseduze kababa uSithenja ngicela ungifunele baba isibongo sakhe sibongo sakho baba umzimela ubaba umzimela umshumayeli uzobe sesicelela isibusiso uNkulunkulu inkosi ibusa ukuguqa abangcwele 211 isihlabelelo Tena enkosi ngawe jogwe nemphefumulo yethu savuma tena salethwala ithwala sengephe nasile selethule atole se engephe nesilethu
siphila kwemphefumulo yethu ngawule ndlela yemphefumulo yethu ngaw noma siphila noma sifa ngasifa ngephe nesile selethule lathola se engephe desile thule qiniselani nenawe bakhonzi ngamnekene esebendi izelona lezalotwa alotwa no mano masego sekunjalo kunjalo